Ngiyaphila ninjani? Ngiyabingelela nje ukubona bonke abakhona emithingini namhlanje. Sisazoqhubeka no part 4. Ilokhu idonsile lamaphathi lawo. Umlando womuntu nemvelo. Soqhubeka nangemthetho futhi sidlulele nakokunye okuyimibuzo yagcine ibuziwe abantu bakithi siyithatha kancaneke. Ngizocela nje ukuthi sibe nesineke ngoba manje lolu daba esiphezu kwalo luyinkinga kakhulu and asikwazi futhi ukuleqa noma ukukha phezulu. Fanele nje sibe nesineke masilichaza siliqale phansi sinyuke nalo kancane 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 kancane. So ngiyazi ukuthi imibuzo iminingi evivile esijahile kodwa kancane kancane nje so lokhu siwancenga kancane soze siwaqede kwashiwo njalo nesilwane lesiyana imarasi saze saqeda ngolimi sokusiwancenga kancane nje siwancenga kancane nje hayi azaphela nathi sokwenza njalo ke siwancenga kancane sizwe siwaqede ngolimi. Ngiyabonga mfowethu. No, without ukuya le nale ngicela ukuthi ngenze nje i-preview encane yokuthi mhlambe egcine last time sikhulume ngani. Now ku part 3 sasikhuluma ngaye umuntu nemvelo ukuthi uhlobene kanjani umuntu nemvelo. Now kwangenwa kwimithetho ewu12 le eyigunyaza umuntu ukuthi ahlangane nemvelo. Komunye nje yemthetho ngizosho nje owodwa because ngeke ngikwazi ukuthi ngirekhephe yodwa ngizosho nje owodwa. Oqala nje umthetho oveza ukuthi umuntu nemvelo kumele kube khona ubunye. Kahle kahle lo mthetho wawuveza ukuthi wena nemvelo ni munye. And uma usubhekisisa futhi ingakho imvelo kuyiyona ekwazi ukuthi i-recharge. Sengisho ukudla okuphuma kwimvelo, ukudla okutshaliwe, ukudla okuyimilelile nje esikudlayo sina abantu. Imvelo iyakwazi ukuthi i-recharge ngobani wena nemvelo ni munye. Lo yamthetho wakuveza futhi ukuthi konke okubonayo like njengoba okuphysical noma okubonayo kwimvelo kumunye, divine oneness kumunye ngokukamoya, right? So imvelo nawo nemunye ingakho i-recharge, ingakho imvelo futhi ikwazi ukuthi kulaphe, ingakho futhi imvelo ikuwe. Ngiyacabanga ukuthi ke sabona ensukwini sibona izithombe ukuthi hayibo isandla sakho sibuye sifane nani, ngisho ngaphakathi kuwe ubuye ufane nezinto eziyimvelo. Kuningi okukwena physically okufana nemvelo, including inwele zakho zifana namahlamvu esihlahla. Ukusibona isihlahla amahlamvu aso kusukuyinwele lezi kahle kahle. So wena nemvelo ni munye, and ingakho futhi noma usudlulile emhlabeni ubuyela kuyo. La khona sekuthiwa inhlabathi ayibuyele enhlabathini, umphefumulo ubuye la wavela ngobani wena nemvelo ni munye. So lo mthetho ubugqugquzela lokho ukuthi ngokukamoya imvelo imunye, into eyodwa. If sibhekisisa ngisho emasontweni into ehlezi ishunyayelwa yini ukuthi bani munye, because vele imvelo imunye. Ngisho emndenini into eshunyayelwa yini ukuthi bani munye, because vele nani as abantu ni imvelo. So kubalulekile ukuthi nibe munye ngoba spiritually kuyaphoqa ukuthi imvelo ibe munye. So kwakuwumthetho lo wokuqala owavela ngaphansi kwemithetho ewu12 yemvelo. Kwase kwahamba safunda nama principles. Ama principles iyimiso. Iyimiso ke zaba u42 zona. Sayifunda nje one by one. Mhlawumbe ngizofunda ezo5 just ukuhighlighta nje. Njengokuthi angenzanga isono, angintshontshanga, angimqalekisanga noma ngamthuka uNkulunkulu, angikhulumanga amanga, angihlobonganga, angikhulumi ngokudinwa. So amanye ama principles lawa noma iyimiso ezingaphansi kwema-arts ekuyizona ezisibuyisela kephi kwimvelo ekumele ukuthi sizi adopt ukuze sikwazi ukuthi sibuyele kwimvelo. So akhona ke namanye ama principles kuze kuyofika ku42. Sabe sesiqhubeka kwavela futhi ukuthi kubalekile ukuthi siconnecte nemvelo. Kanjani nakwazi kwavela ukuthi kubalekile nje ukuthi uhambe ngonyawo uconnecte nenhlabathi ngoba uyimvelo wena, nenhlabathi iyimvelo. Kubalekile nokuthi ushiye inwele nendaba yeinwele yathintwa ukuthi inwele kahle kahle nazo ziyimvelo ngoba futhi ziyaconnecta nomkhathi. Inwele zakho futhi ziyakwazi ukuthi zidonse isunlight
bese zayidonsa zifake ebuchoshweni bengqondo yakho noma ngaphakathi kuwo ukuze ingqondo ikwazi ukuthi isebenze kahle ngendlela emele ukuthi isebenze ngayo noma ngokukhululeka kodwa ngenxa yokuthi ithola i-sunlight le idonswa yinwele kwaze kwavezwa futhi ukuthi ngisho ukudla esikudlayo nakho kuyakwazi ukuthi kusikhonektise nemvelo ngoba ngisho ilanga nalo kwavela ukuthi ilanga ngokuthi uphumele ngaphandle uhlale ngaphansi ulithamele uyaconnecta nalo yabo liyakwazi uliconnecte nawo liku-recharge as well kwaphinde kwavele namanzi futhi nawo ukuthi amanzi nawo ayimvelo ayakwazi ukuthi akuconnectise nemvelo right sabe sesiqhubeka nayo futhi saveza ukuthi okunye okubalulekile ngemvelo ukuthi uhambisane nayo so saqala ngemthetho saya kuyimiso saya ekutheni kumele ukuthi uconnecte nemvelo sabe sesiya ekutheni kumele ukuthi imvelo uhambisane nayo kanjani na for example a day basho njalo bathabelungu a day is called ilanga yindaba na ingoba sasibuka ilanga ukuqala kosuku kwakuphuma kwelanga ukuphela kosuku kwakushona kwelanga ingakho a day is called ilanga right bafika konje bekhanya ilanga bakushintsha ke lokho ngobani besikhipha kwi-nature besikhipha kwimvelo yabo sina sazi ukuthi usuku manje luqala nini luqala ngeyinamba lezi ngo-12 sazi ukuthi usuku luqala ngo-12 kanti thina usuku lwesi kwakuyilanga sasibuka imvelo sasihambisana nemvelo ukuthi okay ukushona kwelanga seliphelile usuku ukuphuma kwelanga luqalile usuku basikhipha-ke kwimvelo basinika iy'namba lezi ezamawashi right ngoba ngisho ikhalenda sasihambisana nani thina nemvelo ngokwekhalenda sasihambisana nemvelo sasibuka imvelo ukuthi iyenze njani imvelo bese siqondisa inyanga lesibiza ngokuthi month ngolimi lwasemzini kuze kuphume igama elithi inyanga ingoba sasibuka inyanga isitshela ukuthi ngabe sisahambisana yini nemvelo na inyanga yayisitshela ukuthi no nisahambisana nemvelo bafika-ke basikhipha kwimvelo but izinto lezi ezazisibuyisela kwimvelo kahle sasiphendula umbuzo owabuza ukuthi yini esingayenza ukuthi sibuyele kwimvelo sisaqhubeka lapho-ke namhlanje siku-part 4 ngiyacela ukuthi ngiyibambe la ngithathe leli thuba ngiphinde ngamukele igest yethu esihlonipha kakhulu ubhuti Muzi Duma ngicela ukuthatha leli thuba ukuthi ngiyibusele iy'ntambo kuwe bhuti Duma ngicela ukuthi ngikunike inkundla nje baba sakwamukela ngiyabonga kakhulu mhlonishwa ngiyabonga kakhulu ngokudlalela nje kamnandi ukuthi sayagcina sikhulume ngani kulokho okudlulile izinto ezithintayo zonke ziyiqiniso ila sidlule khona ngesonto edlule sachaza sekugcwalisa nje nami lapha nalapha njengoba sishilo ukuthi khona izinto ezibalekile engesikwazi ekuthelini sishiye kufanele sithi masichaza senze sure ukuthi ngempela ziyacaca ziba sobala ukugcwalisa nje kuleli phuzu oke walibeka namanje ulibekile nangalokho okudlule futhi walibeka lelo ukuthi basinqamlile kwimvelo nangenyanga thina inyanga sasibuka ngokwemvelo sinontulikazi uJuly kunomoya njengoba uke wabeka ngesonto edlule so lesizwe ke yonke into ethinta imvelo ibisusa kuthina njengoba namalozi kade sikhuluma ngawo ngesonto edlule nawo bakubulala konke basinikeza okwabo lana ke kwikhalendeni basinikeza izithixo zabo ngizwile futhi ukuthinta lokho ngesonto edlule ukhuluma ngoJanuary uJanus ukuthi isithixo sabo kunjalo impela uJanuary isithixo sabo sinobuso obheke ngale nangalana noma usibheka nje kwiGoogle ubheke uGod Janus ufika usibone lo God Janus kuthi uJanus isithixo sabo bese sekuzoba uFebruary uFebra nakhona futhi isithixo sabo uMarch uMaya isithixo sabo uApril uAphrodite isithixo sabo uMarch isayisithixo sabo bonke oMay izithixo zabo
kwehle njalo o-August laba o-Augustus, o-June o-Junior. Zonke lezi thixo lezi abasinikeza zona akuzona ezethu, akuwona amakhosi ethu, izinto eziqhamuka laphayana e-Europe. Zonke lezi zinto abasinikeze zona thina esibambelele kuzona namhlanje ziyithixo zabo. Kwenye inkathi mangabanga isithixo sabo kuba amakhosi abo, njengoJuly. uJulius Caesar, umbusi waseRome loyo. U-August uqanjwe ngu-Augustus, umbusi waseRome loyo. So nje bebenza njalo ukusisusa kwimvelo ukuthi okwethu bakureplace, and then bese befaka lokhu ke okwabo. Sibuye sizogcwalisa futhi la ekuxhumaneni kunomthetho othintile ukuthi thina sasikhuluma ngobunye, sasikade siyinto eyodwa, sasikade kukhulunywa ngothando ngaso sonke isikhathi. Nalapho futhi ngithintekile kakhulu mawubeka lokho ekuthenini baphinde basiqashula futhi. Basiqashula kanjani ke? Inkolo. Bathe mabefika nezinkolo iqhamuke eEurope ziningi, then base befika sebesifaka kuzona ke besicolonize ngazo. Khumbula ukuthi izinkolo izona futhi abahlukanise ngawo umndeni. Bafundiswa ukuthi uma sekusuthathe inkolo usungcweleke, lo omunye umuntu osayibhinqa or mhlambe lo senza izinto lezi zesintu wayibizwa ngebhinqa, igama babembiza ngalo kudala lelo. Kahle kahle igama lithi ibhinqa kwakuyigama lendelelo. Kwangenxa yokuthi ke umdali uyakwazi ukuyiguqula izinto. Yabona into saseyiswa ngakodwa buka namhlanje sesibizwa asinankinga. Yabona amandla amdali ke lawo, kodwa mase kujulwa kahle kahle igama lendelelo ngoba naleli lithi umnyama. Asibamnyama thina sibansundu. Naloko ukuthi bona bamhlophe, amampunge abekho mhlophe. Uma ngasuthatha into emhlophe manje ubuke bona ukhona umuntu omhlophe nje kanje. Walibona libhodi engimemva kwalo limhlophe kanjani. Ukhona umuntu nje, akekho umuntu njena. So izona zonke lezi zinto ababezenza ukuthi sibukele phansi, angani yabo bethi sibamnyama, but umdali ke uyaguqula izinto. Sigcine ke sesisebenzisa ke, kodwa kona umsuka wawo masusilandela kahle okunye ufika ukuthola ukuthi hayi kwakade eqale ngendelelo. Nako kamabhinqa nakhona kwabafika kanjalo bahlukanisa ngenkolo, then sebefundisa ke ekuthenini lo osethathe lokho kwabo sekuphelele, usesezulwini, lo udukile kufanele umnyanye umzonde ungayihlanganisi naye. Kanti manje ngokukamdali thina umthetho wemvelo utheni siyinto eyodwa, kwangafanele ukuthi sihlukane. Ukuhlukana kuyicala phambi kamdali, kodwa bona bafike bahlukanisa izingane zandawonye, angani yabo. So ziningi izinto abayisebenzisile ukuhlukanisa, kwaba inkolo, kwabuya kwakuzoba ipolitiki futhi nakhona iyona elethele ekuthenini ikwazi ukuthi izohlukanisa njengendlu ensundu, ngoba bayazi ukuthi umuntu mabebambene beyinto eyi-1, labo bantu akulula ukubanqoba. Ukuze bezokwazi ukusinqoba kalula belungu kwakufanele benze njani? Behlukanise. Yini babehlukanisa? Babezama ukusikhatha kwimvelo. Umdali ke usebenza ngokubambisana, usebenza ngokuzwana, hayi ukuzondana. Once waqala wazonda umdali uyasuka lapho. So babefuna ukufaka lento ukuthi sizondane, ukuze bayazi ukuthi once sasondana kuzobe sekwenzeka lento ye-chaos, bazokwazi ukuthi besinqobe kalula. So umdali ke akasebenzi ngenzondo, uyakasebenze ngothando. Njengoba imithetho yonke esayifunda kulokho okudlule bekade ikhuluma ngani? Bekade ikhuluma ngothando, ikhuluma ngokubambisana, ikhuluma nangokuzwana futhi. So bona ke bebengakufundi ukuthi kwenzeka bebephambana nalokwemvelo. Befaka ukuthi zonda, yazi ukuthi kukhona nomunye impela umuntu ozazonde ngishuma wakhe nobaba wakhe. Ngoba nakho usethatha inkolo athi hayi uma udukile, ubaba udukile angisayihlanganisi naye. Azaduba umndeni athi angisayihlanganisi nomndeni, athi hayi umndeni. Yonke leyo nto into yakhiwe ibona ngamabomu, hayi ukuthi kwakuyinto eyayishiwo umdala. Umdala akazange asho ukuthi umdala uthi ihlonipho uyihlo, no, ubaba wakho noma wakho, angani yabo umdala. Uthi umdali noma ngakuthiwa uphuza kangakanani, noma ngabe unjani, noma ngabe mhlamba ulala ethaveni, kodwa wena kufanele umthande, umlande, umnike uthando, umgeze, umenzele yonke into. Uthando, umthetho wendalo usho njalo. Bona bayafika basihlukanisa ngenkolo bathi zonke umzali wakho, bahlukanisa nomndeni. Yonke leyo nto into eyobudimoni leyo, kodwa thina esingayiqondi ibanga ukuthi yayikade iyenzelwani, yini yayikade beyenza belungu. So babefuna ukuthi sibe isizwe sifile besihlukanisa nemvelo. Le yenzondo eyijule kakhulu, le yenzondo ijule kakhulu lento emasikhuluma sekuthiwa asijule
ngokwenzondo. Uyazi ukukha phezulu ngoba ngizoyichaza kakhulu le engikhuluma ngawo manje ngoba ila sistakhe khona njengesizwe. Ngizokhuluma izinto ezothi ukuba buhlungu kancane kodwa kuyangiphoqa ngoba sinjani siyakha angithi siyazama ekutheni sibuyisele abantu bakithi eqinisweni likaMdali nesiminya sikaMdali. Sesikuvezile lokho ukuthi inzondo kahle kahle ayihambisani noMdali, ihambisana nomubi. Uyazi ukuthi njengoba ubona izwe lethu lifaka njena, njengoba ubona izwe lethu isizwe esinsundu kuyisona sizwe sishona phansi, zonke izizwe ziyanyuka sona sishona phansi. Kwenziwa yini? Inzondo. Thina kahle kahle asimsave uMdali, sisave omubi ngoba i-energy esisebenzisa kakhulu ukuzondana. Obona amabandla ayathandana ehodwa, umbuzo nje olula, ayathandana amabandla ehodwa? No, akathandani, bayazondana. Ngale nkathi kwenzeka kanjalo, i-energy eningi esihambisa uthina siyisa ngalena kulombuso wobumnyama ngoba seshilo ukuthi umhlaba uhlukene kabili, kuno positive no negative. So i-energy ke positive ile yothando nokuzwana nokubambisana, enzondo iqhamuka kumoya omubi. So abantu bakithi abaningi babambelele kakhulu kulento yenzondo ekuthenini omunye uzasho athi angimfuni umuntu osindisiwe, angimfuni umuntu ompostoli, ngimzonda kabi umuntu oyinazaretha, angilifuni iSulumane. Once waqala washo njalo sizwe sakithi uMdali usuka same time kuwena. Baningi abantu abayitshena ukuthi hayi uyaphila uMdali kubona behamba beye emasontweni kanti uMdali kade asuka kubona cause banenzondo. Inzondo ingozi kakhulu sizwe sakithi. Ubona singayiphambili sibanjwe yini? Sibanjwe inzondo. Uyabona mangase abantu bethandane bebeke lento okuhlukana ngenkolo, ipolitiki, yonke lento efike nabelungu bebe into eyodwa, amandla abo nesathanism ingancipha. Ubona isathanism amandla emaningi kanje ingoba thina sidonsa kakhulu ngomoya wenzondo. Yabo mangase sithandane sizobe sesiqala sesiconnecta noMdali, kodwa ke lokhu thina ngoba sikwazi asinikwanga phela iqiniso. Bafike basitshela ukuthi hayi masuse uthatha uJesu so esekuphelele, masuse uma uyiMuslim mawuthatha okweMuslim so esekuphelele, ngalama uyiNazaretha mawuthatha ukuNazaretha so esekuphelele. No, sizwe sakithi abanikwanga abantu iqiniso mabetshenwa kanjalo. Noma ungaba yiNazaretha, uyangibona mina ngiyinazaretha mina, ngiyakusho lokho futhi ngiproud ngakho. Kodwa uma nginenzondo, ngisazonda omunye umuntu, sahluleka ukuthanda omunye umuntu, ngisho noma ngahamba emhlabeni ngeke ukwazi ukungisiza uNazaretha ngoba uNazaretha kuubungcwele, ahambisani nenzondo. So kahle kahle okusho ukuthi ngiyobhubha nabo angeke ukwazi ukungisiza ngoba ahambisani nomoya wenzondo. Awumagine thina ukuthi sizondana kanjani. I-energy esihambisayo siyisa kuba siyisa kuMdali noma siyisa komubi, siyisa komubi. Uhambe kuye inkonzweni nezinye ngoba ngifuna nje ukuba neutral, hayi ukuthi ngizokhetha. Ufuna ukwenza nje ngikhuluma into eqondile straight. Buka ke inkolo zingakanani emhlabeni. Ziyathandana? No, asithandani. Yipi energy abayisaveayo? Upositive noma negative? Unegative. Okusho ukuthi baseva omubi. So that's why isathanism nibona la emhlabeni yanda kangaka ingoba vele thina silimele. AbamaKristu ngala hayi ngakhetha uJesu, hayi sekuphelele, hayi lo udukile akayizulwini, uJesu uzohamba ngezulwini sengikhetha uJesu. Akuyinzondo kuyabhujwa, akamfuna le hambe khona omunye umuntu. Already usukile kuMdali. Already wena sewamkela umoya wesathanism ngoba wena usuhamba nani? Uhamba nenzondo. Ngakho ngiyafisa ukuthi isizwe sakithi siye singayinaki indaba yokuhlukana kwenkolo, singayinaki indaba yokuhlukana ngepolitiki, sibuyise ubuntu ukuthi sonke singabantu bakaMdali. Kufanele sibe into eyodwa, sithandane. Iyona into eyosenza ukuthi ngalena uma sesisambile imphefumulo yethu ithole ukukhululeka. Kodwa masisane enzondo, umushona unenzondo, ngale kwethu unavele angeke uze ukwazi ekuthenini usizakale ngoba vele unani? Unenzondo. Njengoba sengishilo ukuthi noma ungaba yiNazaretha noma ungaba uShemba kahambisani nje nomoya wenzondo, umoya ongcwele kabi nolento lena futhi noKristu. Ungacabanga ukuthi mukhetha uJesu sekuphelele. Once waqala wakhukhumala wabona omunye umuntu emncane waba nenzondo, hayi sekubhedile ngawo. Noma usungayiyele esontweni funa wazi ukuthi hayi usuke usuyihambela kodwa vele usulahlile iqiniso likaMdali ngoba uMdali akahambisani nenzondo. Indaba yomuntu onsundu ingenhliziyo, ingobuntu, ingothando nokunakekela abanye abantu. Ungahleba abanye abantu njengoba umthetho wemvelo kadusho. Even nalo iBhayibheli likhulumela ngothando lonke, akukho lelikhuluma khona ngenzondo. Kodwa manje thina asikwenzi lokho. Mucabanga ukuthi uzosizakala kanjani?
yiphi indlela ozisakala ngawo mase sekuthiwa sewuhambile emhlabeni. So lento yenzonto ngiyanicela sizwe sakithi sizame ekuthenini sibe nokubambisana, sibe nokuzwana, singabheki lento yeinkonzo ukuthi wena usontaphi lo usontaphi, because ekugcineni kosuku sisavani, sisava imoya yesathanzini yobumnyama. Yebo, kodwa sike sibuyise lokuthando nobuntu ukuthi isintoto ukuze sizokwazi ekuthelini sibuyise umoya ukaMdali kuthina ngaphakathi, ngoba ubonizwe lethu lifaka nje lenziwa yithina, ayikho omunye umuntu owona isizwe. Khona oke wangibuza ngamtshena kanjalo wathi kungani engathi usathane unamandla kakhulu la emhlabeni, engathi uMdali yena akasinakile. Ngase ngimtshela lento engintshena wona manje kathi hayi, ingoba abantu emhlabeni vele bafavor kakhulu izinto zobumnyama, bayazondana, bathanda izitayela, yonke lento efike nobumnyama iyona abayithandayo. Le efuna uMdali abafuni ukuthandana, abafuni ukwenza lokho okubekiwe kuMdali okuwumthetho kaMdali, bafuna ukwenza izinto ngendlela yabo. Ingakho ukubona sidlala engathi usathanzima unamandla, kanti akanamandla, ithini esimnikezani amandla. Bengifuna ukudlula futhi naloko, ngiyabonga ekutheni nje ngichaze ngoba kubaluleke kakhulu, ngoba abantu badukusiwe, abanikwanga iqiniso. So kufanele iqiniso silibeke lihlale libe soba lome lithi inkwe, ngoba njengoba sila thina sizokhuluma isiminya njengoba sinjalo. Ngizocela ukuthi siqhubeke futhi sibheke neminye imithetho yendalo, ngoba sithe kulokhu sizobe sigcila nje siqedela imithetho, and then kuyothi sekuqedela umthetho bese sedlulisa futhi ke sesibheka omunye umbuzo omningi imibuzo khona nje engineshoyo ukuthi ujahwe kakhulu. Lo ade ubuziwe ukuthi uma kuukuthi ilwane lezi sasikade siyinto eyodwa nemvelo, ukubulala isilwane kwakade kuyicala, pho kwenzeka kanjani ukuthi sihlabe? Angeke abantu ngibanika umlando wokuhlaba, sizongena nje kuona lo mbuzo lo, kodwa singakangeni ke kulo mbuzo loyo bese kuqedela nje lamalozi, ngoba indaba yamalozi hamba ibangelide kakhulu. Abantu bakithi bayazi ukuthi ukubala kwethu kwamalozi ngokwase-Afrika ukubala 1 2 3 4, kodwa lokho kwethu kwala hayi lokho kwase-Europe, ngoba lokho kwase-Europe abasinikeze kona bacolonize okwethu okwakune sense, kune meaning, kuyimithetho yendalo. Masithi nje thina kunye, kubili, kuthathu, kune, isihlanu, imithetho amalozi lawo sizobe sihlahla wona ke namhlanje sizama ukucushisa abantu ukuthi achaza ukuthini, ukuthi kunye, kubili, kuthathu, and then ke sizobona ukuthi kuhamba ibanga elingakanani. Uma sekuthi sekuphelile kona sizobe sesiqala ke sedlulela kwesinye isihloko. Kufanele sithandaze ukuthi kusheshe kuphele ukuze sizokwazi ukudlela kwesinye isihloko, ngoba mangingapheli okusho ukuthi lokho kwenyama sekuyoze kungeneke ngolwesithathu. Uma ke njengoba sengichazile ngabeka ngathi ukubala kwethu kwamalozi ngokwendlela yalana eAfrika, yonke into yethu thina inomsuka wayo, konke kwethu ngoba ade kushiwo ukuthinta imvelo. So uma sikhuluma ngokuthi kunye, kwakuchaze ukuthi isiqalo sayo yonke into. Makuthiwa kunye nje kusuke kurepresenta isiqalo sayo yonke into, kurepresenta uMdali, umoya oqala, bese sekuzorepresenta izihlahla, imvelo yonke, isiqalo sawo yonke into. 1 2 3 lemithetho lena yo 3. Ngokwethu thina sithi kunye, bese sithi kubili, bese sithi kuthathu. Lokho ukuthi njengoba sengishilo ngathi lokho kuthiwa kunye kusuke kurepresenta isiqalo sayo yonke into. Uma kuthiwa kubili kusuke kurepresenta ubuntu. Makuthiwa kuthathu kusuke kurepresenta umthetho. Njengoba kuthiwa kuthathu angani amagama ethu wonke anomsuka. Unjengakuthini sifike sibe negama elithi ubuthongo. Lapha yana ebuthongweni mulele ke qhamuke kuthi amathongo, okusho ukuthi abantu abangasekho, ukulala, abalele. So amagama ethu uthi anomsuku ukuthi aqala kanjani. Naleli igama ke elithi kuthathu liqhamuka lapha kumthetho. Khumbula ukuthi lokho kuthiwa kunye ngithe uyinona uyisiqalo sawo yonke into kusuka kuMdali kuze kufika kwimvelo kuthina, okusho ukuthi kahle kahle inamba le erepresenta thina, imvelo yonke into, isiqalo sayo yonke into ekhona lemhlabeni. Ingakho ke umuntu kwenye inkathi umethanda athi hayi ngiyaqala, imina oqalayo, angani uyabo, khombisa ukuthi uyena ozoba first ngesingisi, angani yabo. So isiqalo sayo yonke into, so ukunye urepresenta isiqalo sayo yonke into okuyimina. Then ukubili kurepresenta ubuntu, ngoba uma sebekhona umuntu esekhona into ayidingayo udinga ubuntu, ngoba umuntu akayena umuntu engenabo ubuntu.
Yingakho umuntu mayibulala ezintembu abantu bake bedinwe akuyena umuntu lo. Umuntu onjani ongenza intembi kanje? Akusiyo umuntu lo. Angane so ubuntu kuthina eAfrika kwakade kuyinto ezibaleke kakhulu. Ngoba kwakwaziwe kuthenini uma ungenabo ubuntu usuke ufana njengento engelutho uma ungenabo ubuntu. Sibhekileke emthethweni sachaza ngokusiselwa ukuthi la eAfrika abantu babesiselwa sasiyinto eyodwa sikhulumile ngako konke lokho angisafuni ukubuyela ngokwethu ngobuntu bethu siyabazi bonke ubuntu bethu baseAfrika ukuthi kwakuyini ubuntu so ubuntu la kuthina kuyinto ebaluleke kakhulu so le number ke yayirepresenta ubuntu ukuze kube nobuntu ke kudingakalani ukhiye la ukhona kudingakala umthetho ingakho unumber 3 na wethu ukuthathu kuyinamba erepresenta umthetho ngoba ukuze kube nobuntu kudingakala abani kudingakala umthetho so unumber 1 isiqalo sako konke bese sekuzothiwa kubili kwakuubuntu lokho kwakuchaza ubuntu eyinto esibili ebalekile kumuntu osekhona lemhlabeni ubuntu mawungenabo ubuntu usukufana njengomuntu ofile kudingeka ubuntu bese sekuzoba umthetho uma kuukuthi uzube nobuntu udinga i-guideline yomthetho ilena ke kade siyifunda izolo nawo yonke imithetho egcekeni kwakunemithetho yakhona isiqoko asifakwa endlini akudliwa umili yonke into yethu ioperatewa umthetho kungani ingoba sina singabantu bomthetho so leya number yethu ke ekuthiwa kuthathu inamba eyayikade representa umthetho ayigcinike le number le unumber 3 wethu ujulile futhi kakhulu nawo ngoba urepresenta izinto eziningi kakhulu abanye bayathuka hayibo kwenziwa yini inyanga zihlezi zithi gquma kathathu hawu nanka namaNazaretha isonto njalo alimemeza kathathu yini ikwenzakalani ngalo 3 lona uyini lo 3 so le kusuka ku1 kuze kuye lapha ku3 kuyisiqalo ama-laws arepresenta isiqalo sayo yonke into ngoba futhi sike sakuchaza ngokudlula ukuthi kurepresenta ifamily structure nakhona futhi kusayisiqalo lezo kodwa isiqalo sani somndeni phela ngithi so lama-laws arepresenta isiqalo ngokwabantu ubuntu bese sekuzoba umndeni njengoba sishilo sina okwethu kwakufike kubomana nobaba nezingane so na ke le number lena irepresenta isiqalo ayigcini lapho iphinde futhi izorepresenta ukwakheka komkhathi nomhlaba wethu ongaphansi lo number 3 lona awugcini lapho futhi uyaphinda futhi lo number 3 na uzorepresenta uma uthatha isithombo usitshala siyahluma emva kwa 3 days sesiqala sesihluma sidevelop umuntu wesimame mayithwele uqala ufika mase ukuthi userathi usemuhle kuyaqala ukudevelopa emva kwa 3 days so lo number 3 thina uyinto ebaleke kakhulu ngokwase-Afrika ngithi angicacise lokho sizwe sakithi ngoba abantu abaningi abakwazi bayitshena ukuthi ubaleke ngoba kufada bese sekuzoba undodana son and holy spirit no akunjalo sichazileke ngosento edlule sathi lezi zinto lezi ababuye nazo basicolonizile ngazo babulale ezethu angani uyabona singiyaqala ngiyakuvezela iqiniso manje sesiyakutshena ukuthi hayi lento isukaphi isuka lesi engichazileke ukuthi yonke into la kuthina iyisiqalo number 3 uyisiqalo sayo yonke into ama-laws lawo arepresenta isiqalo kufike kube isiqalo ngokwabantu phethe bese kuyadlula kuzoba isiqalo ngokwe-family structure njengoba sengichazile ngayibeka ngicabanga ukuthi lokho abantu bakithi bayacacela manje sebenaka uqonda baningi abantu abeke bengibuza lento lo 3 why ngempela kuhlezi kuvela lo 3 why lokhu kuvela uyini lo 3 kuthini hayi injalo ke lento leni isiqalo sayo yonke into njengoba sengilinganise ngomama mayisuke eyithwele emva kwa 3 days nje uyaqala develop umntwana isitshalo uma usifaka lapha yana elokhuzeni emhlabathini siyaqala ukudevelop emva kwa 3 days even umuntu uma ehambile emhlabeni abantu bayazi abantu abaningi hayi kwenye inkathi naseBhayibhelini ngosuku lwesithathu uJesu wabuye wavuka sonke ke sinalo luhambo losuku lwesithathu umuntu uyavuka emva kwathi kusayilo 3 lo angiyabona lo 3 uthi ubaluleke kangakanani sona ke le number lena lezi number kuthina sasikade zirepresenta isiqalo sayo yonke into siphinde futhi zirepresente umthetho njengoba sengichazile
yes ukuthi yonke into inomsuka wamagama makuthiwa nje kuthathu lolo gama liqhamuka lapha umthetho then bese sekuthiwa kuthathu so yonke ke into la emhlabeni iphethwe umthetho ingakho phela abelungu bathe mabesidukisa basitshena ukuthi akusaphilwa ngaphansi komthetho ubatshena kanjani abantu ukuthi abasaphili ngaphansi komthetho ekubeni beyabantu bomthetho ngokwendalo yabo singabangoni abanye bathi singabenguni ubatshena kanjani labo bantu uthi ubafikele nomthetho oqhamuke eEurope bese ubulala imithetho yabo yemvelo ubulale yonke into uyababulala so siyisizwe esifile ngobani asiyazi imlando yethu asilazi iqiniso ngathi ukuthi thina singoba siphila ngomthetho thina asiphili ngama laws aqhamuke eEurope eRoman Dutch law siphila ngama laws emvelo yeyigceke umsamu imvelo sizodlula futhi siphinde sithathe lapha yana kune lo nomthetho ke futhi makuthiwa kune kusawumthetho khona wendalo futhi kodwa ke lo mthetho usuke urepresenta ukwanda ingakho umuntu umetshalile oma wethu hayi amakhasami anabile so ukunaba igama eliqhamuka le kune ukunaba njoba sengishilo ukuthi amagama nomsuka wakhona kune ukunaba okusho ukuthi lo mthetho urepresentani urepresent ukwanda napa abantu sebekhona manje banika umthetho kufanele benze njani kufanele bande ukwanda la kuthini eAfrika kuyinto ebaluleke kakhulu ukwanda ingakho kwakuthiwa kunezisho noma iza kuthiwa ukwanda kwaliwa umthakathi ngisho eBhayibhelini uyakuthola ukuzala nanande ngokwethu kwaseAfrika kwakuyicala uma indoda ingaganiwe ngokwethu kwale eAfrika ngisho uhambile emhlabeni kuba yicala ngoba indoda kufanele yandise umuzi ukwanda kuyinto ebaluleke kakhulu la kuthina njengabantu abantsundu ukwanda so le number ke lelona ke lena kwakuyileyo lo echaza lokho ukunaba or ukwanda bese sesiyadlula sizoba isihlanu makuthiwa isihlanu nalolo futhi kusayilo lena ethinta inhlonipho kodwa ihlonipha yona umhlaba njengoba kuthiwa kuhlanu umhlaba lo ithinta kakhulu ukuhlonipha umhlaba njengoba kade siwaveza kahle sikhulume ngawe kakhulu ke ngesonto edlule esikhuluma ngomhlaba ukuthi uhlonishwa kanjani kodwa ke lo mthetho lona wawukhuluma ngokuhlonipha umhlaba makuthiwa kuhlanu as individual ukuthi wena kufanele uhloniphe kanjani umhlaba sina ke Africa bese abantu behlonipho njengoba kade kuthintwa ngokudlula sasingenzani asingcolisa amanzi kwakushiwo nase ungachamile emanzini yonke lento lemthetho lena ngokwani ukuhlonipha umhlaba even noma ngakuthiwa wenze into wrong mhlambe umuntu ongayiphethe kahle ethanda amantombazane wagula wancipha uma bekubona abantu babamba ikhanda bathini wamshaya umhlaba ubani ushawe umhlaba ushawe yini umhlaba so umhlaba sasuhlonipha kakhulu thina la neAfrika sekuyaqala ke sekubuya kulento enganichazela yona ngathi umhlaba uma wethu umuntu wesifazane ngaye ngakhuluma ngokutshala ngathi ingakho sitshala lapha emhlabeni suke sondliwa uma wethu uma uyasondla angani uyabona noma sekuthiwa umuntu usenza iphutha futhi kuthiwa ushawe yini ushawe umhlaba uma wethu yabo usuke eqondisa ushawe yini umhlaba so umhlaba thina la eAfrika sasikade siuhlonipha kakhulu kodwa angifuni ukungena kakhulu lapho sisibuya kuyona sichaze wonke amalaws athinta umhlaba kulokho okudlula bese sekuzoba ke lana isithupha futhi nakhona kusayenye yelo eyayikade irepresenta inhlonipho thina kodwa as community ngokomphakathi lapho kungenani na kungena lento yokuthi ingane yami ingane yakho okusho ukuthi uma ngibona ingane yakho yenza into wrong ngizoyishaya angeke ngize ngisho ukuthi hayi akusiyingane yami ingane iqondiswa nanomba sikhule kanjalo ke thina mwenza into ebhedayo nje ufaka induku ukuthi uma wakho noma ubaba wakho hayi ingangeke isebenzi lento ufaka induku lo mthetho okusebenza kanjalo ukuthi thina asinayo lento yokuthi ingane yeyami ngokomphakathi ingane iyaqondiswa nanoma ubani sasikade sinalobo buntu kwakunjalo ke thina so le number inumber eyayirepresenta leyo iyeyikanjalo ngokomphakathi sesikulahlileke lokho Nkosi yami hawu yabona nje ngokumphakathi yo yabona namhlanje makwathinta ingane yomunye umuntu eyenza into wrong ugijima manje ufuna ukuzokusha uthi uyamchazela hayi ingane yenza iphutha kanje pho ubuyishayelana
ingane yami ubukezi ingane yabo sibulewe ngayo yonke indlela belungu ingakho ke isizwe sethu sifaka nje ngobani sithathe kakhulu ama laws ase Europe salahla ama laws emvelo ethu alana eAfrika namhlanje uma ingane thina sasibekela ubheseli thina indisho enkulu engaka la bese thwadlana nidle elokhuzeni endishini eyodwa nibaningi ayiziye nidle ngehlandla la nize endishini ingane zayisherisha loyo nto yayenziwelani na yayenzwela ukuthi ingane ithi mayikhula ibambisane nabanye abantu yabo ngoba iyazi ukuthi yona inanto yayo yodwa ngaso sonke isikhathi iyashare angani yabo kwakusakha ke lokho ekuthenini uma udla into awukhumbule omunye umuntu yabo sasingadli sodwa thina sikhuliswa izingane zasidla ndawonye endishini eyodwa namhlanje izingane zidliswa ngeplate lazo uma yafika nje kuleli plate ukudla kwami isizwe sisibulele ngokulahla ama laws emvelo yethu angani yabo ngiyazama umnaba khona bezoyibona abantu bakithi lento yayikade injani lethu so lokho kwethu konke kwakusuke kwaziwa ukuthi lokho kwenziwa la kuzokwakha umuntu onje lokho kwenziwa la kuzokwakha umuntu onje bayafika bona babona ukuthi labantu lapha ukuze sisibulale lesizwe asinikezeni okunye sibulale yonke lento yabo ingakho ke singazi nanokuthi ukubala kwethu kwakuthinta imvelo izinyanga zethu zayithinta imvelo ngoba bafike bafaka labo 1 2 3 4 uma ngasubuza ukuthi uchaza ukuthini u1 awunamini ngasazi lutho uchaza ukuthini ukuthi i2 asazi lutho uchaza ukuthini u3 awunamini kodwa lokho kwethu konke kwakade kuthintani kuthinta imvelo bese siyadlula sizochaza ini isikhombisa laba abathi bona u7 isikhombisa sona kukhonjiswana la eAfrika kwakade kubalekile ekuthenini ukhombise uma kuukuthi kini ufundiswe ngenhlonipho fanele uma ufika ngaphandle noma mhlawumbe usuke emakhaya uye endaweni ethile khombisa ke phela wena ukuthi uqhamuka ekhaya ofundisiwe kulona ungathi uma ususuka la usufika le goal usulahla imfundiso zakini ufika eThekwini usulahla imfundiso ngaso sonke isikhathi khombisa ukuthi wena ufundisekile ukukhombisa kwakade kuyinto eyayubungcwele la eAfrika kuthina khombisa ukuthi wena ngaso sonke isikhathi ufundisiwe uqhamuka emzini onenhlonipho ozothile ungathi mawususukwenye indawo bese sewufike sewulahla inhlonipho sofuna ukuadopta ukuphila so ukukhombisa kuthina kwakade kuyinto ebalekile wokuboneke nakomama bethu uyabona uma ukuthi awusamnakekeli kahle awusamthengeli ama nice usho manje ulokuthi ngowakho kodwa ungikhombisi nje wena hayi awungikhombisi uthando uthini awungikhombisi ungakhombisi kuyicala kuthina sizwe sakithi ngaso sonke isikhathi siyakhombisa okusho ukuthi thina sisebenza ngani ngeaction njengoba umthetho wemvelo usho njalo lekade siufunda kwathiwa konke okwenzayo etha phela yabo umthetho wendalo so uyabona uma uqhathanisa le mithetho yangesonto edlule lekade sifunda ubheka le yethu ukuthi kusayinto eyodwa ngoba manje uyabona ukuthi lezi zinto lezi ezisho la kusayizona leziyana so zayivele sigcina lezi zinto thina ngalana eAfrika bengakafika belungu okay asiqhubekeni bese sekuzoba ishagalombili sona kwakade kuyini isirepresentani ishagalombili sirepresenta umuntu ngabantu ngaso sonke isikhathi awuyenzi into wedwa uphumelela uwedwa ngaso sonke isikhathi uyamdinga omunye umuntu lapho kuqhamuka ke lezisho or izaka izandla ziyagezana yabo ukukhuluma uqhamuka izinto ezikanjalo ukuthi umuntu ngabantu ile futhi esikhulume ngayo ngesonto edlule sathi basibulele basinikeza imfundo basifundisa ukuthi funda 12 years ebese uyabuya usuyaqhosha usugqoka ijazi hayi phela mina ngafunda mina afuna umuntu ukuphatha egcekeni ngoba ufundile yena afuna ukuphatha nje alahlekelwe inhlonipho ngoba wafunda ukufunda nje kuphela amngakho ngoba wafunda asinawo leyo nto thina eAfrika eAfrika thina sinobuntu sinenhlonipho sinobuntu sinokubambisana okwethu sasikwenza ngokubambisana ngaso sonke isikhathi asinawo lento yokuthi ngoba nakho usufuna ukuyiphatha wena ube wedwa no umuntu ngabantu lo mthetho futhi kungena la okuthenini umuntu umedlulele hambani niyomkhalisa ungena futhi naloko uma umuntu edlulele wayekade ekhaliswa thina umuntu mayedlulele kwangadliwa sizwe sakithi asiyazi lento eAfrika yokuthi umuntu niyokhalisa umuntu kodwa nina niyofuna ukudla
yayingekho eAfrika. Abantu babehlangana bakhe izitambu benze amadumbe, abantu abambayo bayonikezwa. So umuntu wayenganyelwa ngezinto, asizwa, khaliswe. Yayingekho lento eyenziwa namhlanje, abantu kube yibona abafuna ukudla futhi kwangadliwe emngcwabeni. Isinyama leso ukwazi ukudla la kushonwe khona. Ingane ezincane zazingayo emngcwabeni. Abantu besifazane babengayi emngcwabeni. Yabona uma ukhuluma zonke lezo zinto vele kuthiwa hayi ayikho lento enishoyo, nikhuluma izinto ezingekho. Uyabona ingane ezincane even noma ngakuthiwa umuntu usedlulile emhlabeni, ingane encane yayifihlelo. Noma sekulokhuzwa futhi sekuphuma ilento lona ibhokisi zayifihlwa ingane. Bese iqanjelwa ama-sponsors kuthiwa hayi wahamba ugogo wayegoli. Yabo inga-understand ingane lokho yokusho. Lezi namhlanje hayi zisemangcwabeni zize ibambe ziyothi uthule othulini ingane ezincane. Yayingenzi, asinayo leyo nto le Afrika. Angani uyabo. So zonke izinto manje zi-upside down. Yonke into i-upside down. So lelona ke yona yekade igxile kakhulu ekuchazeni into ezikanjalo. Umuntu uyamdinga omunye umuntu ngabantu. Impilo akusiyo impilo uwedwa, dinga omunye umuntu ngaso sonke isikhathi. Ya izandla siyagezana. Uma umuntu esanenkinga, hambani nye kuyena nimkhalise lo muntu. Yabo ningamcindezeli. Sasinento kanjalo ke thina la neAfrika. Noma ngakuthiwa futhi wenze umsebenzi. Umenza umsebenzi lo muntu lona udinga ba. Ngeke uzuwenza umsebenzi udle wedwa. Udinga abantu. Fanele kufika abantu befike behlale bejabule lana ukufika kwabantu kuba isibusiso. So sinento enjalo la eAfrika, umuntu ngabantu. So lana kulelona ke ilona eyakade representa lokho ukuthi no lokho kwethu thina umuntu ngabantu. Yabona ke kuningi kakhulu esikonile mangase kuthiwe singena la siyajula ngokomthetho wendalo lekungcwabeni. Ngafisa ukuthi futhi ngigxile kona ngichaze lento ngoba abanye abantu abayi-understand indlela esingcwaba ngakhona manje. Thina singabantu bemvelo thina njengoba sike sachaza ngesonto edlule ukuthi sine element yemelanini yomhlabathi. Bese sesoba ne-element lena sinetshe ngaphakathi. Itshe representwa yini? Amathambo. Le nyama yethu enibonayo irepresenta i-element yomhlabathi. Bese sekuzoba amathambo arepresenta ini? Itshe. So thina uma siyongcwatshwa sasingafakwa eboxini sizwe sakithi ngoba umuntu kwakuthiwa uyatshalwa. Awukwazi ukutshala into uyifake eboxini. Naw isithombo nje noma ngabe yini isidi uthi uyoyitshala awukwazi ukuyifaka eboxini, uyayikhipha eboxini ngoba kufanele imile. Nathi ke thina abantu bemvelo sasingafakwa eboxini. Ibhokisi lafika nabantu abasicolonizer bezokwenza imali ngathi lalingekho sizwe sakithi. Umuntu wayefakwa esikhumbeni, wayegoqwa ngesikhumba bese embelwa kahle lapha yana enzelwe igumbi. Kwenye inkathi ayihlalela umnomzana, kwenye inkathi uyabo umuntu wayefihlwa kanje. Asiyazi indaba yebhokisi. Kodwa ngoba kufike abantu abayigebengu eAfrika bahlukanisa nemvelo. Namhlanje mutshe nabantu lonto bavele bethi hayi asonti eManazaretheni, asonti thina kwaShembe, imithetho yakwaShembe lo. No, umthetho wendalo. Njengoba sikushilo nangesonto edlule ukuthi ukushiya inwele kuwumthetho wendalo eAfrika kwakade ishiwe akubona amaNazaretha. Nale eboxini ye futhi into eyodwa. Akubona kwamaNazaretha ukuthi umuntu ukhishwe eboxini. uAfrika bethu ngokwemvelo yethu ngoba kufanele kwenzeke nje. Uma ngale nkathi ufaka ubuyiselwa lapha emhlabathini bese uyaphela ukudla umhlabathi bese kusalani? Bese kusala amathambo. Okusho ukuthi umhlabathi urepresent umzimba wakho, amathambo arepresenta itshe. Njengoba ubona ukuthi ngaso sonke isikhathi umhlabathi uhamba netshe. Ungcwatshwe kahleke lo muntu ngemvelo. Uma umengcwatshwe kodwa mayifaka eboxini lo muntu uhlukanisiwe nemvelo. Njengoba ke ehlukanisiwe nemvelo lo muntu mayihambile emhlabeni uyahlupheka sizwe sakithi kakhulu. Ibhokisi liweapon yocolonize abantu bakithi ngokwakamoya. Akuyona lento esicabanga ukuthi iyona. Khona ke ama-video ami engingachaza kakhulu ngebhokisi ukuthi bahlukanise kanjani liyini. Angisafuni ukungena lapho kodwa bengifuna ukuveza futhi naloko ukuthi njengoba singabantu bemvelo asifakwe eboxini kodwa siyibuyiselwa kwimvelo la isiqhamuka khona. Ube umhlabathi nethambo yabo uhlangane konke ngoba wena uyimvelo. Umuntu ongcwatshwe kanjalo usuke engcwatshwe ngendlela eproper. Yingakho ke ngokobuNazaretha uma kuukuthi umuntu wangcwatshwe eboxini kunezindlela zakhona ekhanjwe kuthiwa hambani yobanikelela abantu niyobakhipha emabhokisini. Yini kwenziwa lezo indlela? Ingoba kuyaziwa ukuthi ngokomthetho kaMdala uqobo nangokwesintu
umuntu akafakwe eboxini. So ingakho ke eManazarethini kunalelo hlelo ukuthi khanje kuyonikelelwa abantu bakhishwe emabhoxini ngoba kuyaziwa vele ukuthi ngokwesintu umuntu akafakwe eboxini. And ngiyathanda ke le mangithinta yamabhokisi ngoba if ungayithinta iBhayibheli abantu bavele ba-attack. Uma ufunda incwadi lapha yana yokulokhuza kaJesu le yokufihlwa kaJesu la eBhayibhelini bathini wagoqwa ngendwangu kuthiwa loyo waya kuPilato wacela isidumbu sikaJesu sagoqwa ngendwangu. Azange azafakwe eboxini ngokweBhayibheli sengikhuluma ngokomlando wabo weBhayibheli. Akukho la khona efakwa khona eboxini kodwa wenza njani ngiyasibona isandla esiphakamisayo ngizosithatha manje. Akukho la khona simbona efakwa elokhuzeni eboxini kodwa simbona enza njani ekhishwa egoqwa ngendwangu. Isidumbu siyobekwa ngendwangu. Ubaba wakhe ngokweBhayibheli wayeyumbazi. Ichaza libamba ngokweBhayibheli likhulu. Wayezokwakhelwa indumo ezulu yebhokisi ukuthi ukube lalibalekile. So lezi zinto esishoyo siyazama ekutheni sibaprovele abantu ngayo yonke indlela ukuthi even nangokamdalo umuntu awengafakwe eboxini. Ibhokisi linto eyakhandwa nje abantu befuna ukuzodla imali yethu besakhela yonke le system lena yokungcwatshwa ukiswa lapha yana emakhazeni uhamba uyokhishwa ama-inside usawucolonizwa lokho. Thina njengabantu bemvelo asivumelekile ukukhishwa ama-inside. Nawe futhi ngoba ichoice yakho ke ngiyayithanda ke le wena oyivumayo. Uma uyayishola wena ukuthi umuntu wakithi mina angivumi ukuthi akhishwe ama-inside. Abamkhiphi. So at least ke lana ine choice ke uyakwazi ekuthenini uyilungise. So siyabathayimisa abantu bakithi ngalezi zinto lezi. Ekutheni bazazi. Nawe umuntu wakini beshona ungavuma akhishwe ama-inside. Yabo bese sekuzoba futhi yilokhu kokufakwe free into esazingekho zonke lezi okufakwe efrijini. Ingakho uzobona kunabantu abathi intambama aphathwe yisifa athi intambama kuba nenkinga. Inyawo zami ziyagodola ngathi sisefrijini. Sishilo sathi labantu abahamba emhlabeni baphila kwi-DNA yethu. Bawumoya baphinde baphile kwi-DNA yethu. Ingakho ngize ngalinganisa ngathi uma wenza umsamo akekho umuntu ofika ezodla uwenze ukudla lapha emsamo kodwa badla ngephunga. Phinde futhi kudle wena bese bedla ngawo ngoba baphila kuthina ngaphakathi. So labantu laba esibafaka behamba bemakhazeni yibo laba babuya basimbathe bese siba nezinkinga. Uthola ukuthi hey umuntu usenenkinga ethinta ukubanda kanti umuntu owahambe efakwe lapha emakhazeni then mase sebuya uyakabuye lo muntu loyo bese sebuya ngalokho akubanda kwakhe. Abantu abajulileke kakhulu esintwini bayazi ukuthi umuntu makade engcwatshe wamisa emakhazeni fine nimhlambulule mayibuya nikhiphe lokubanda lokakuyona bese nimsetha kabusha bayakwazi abantu abajule kakhulu ngokwesintu. So izona zonke izinto esingazazi abantu abaningi abakwazi lokho ngoba vele azikho emthethweni santsontswa abantu abathile. Ngibona isandla ngizocela ekuthenini ngikwazi ekuthenini ngidedelele lithuba leli ngiyayidedela kwenye intambo. Ngibona ithuba. Hayi ngithanda ukuthi ngibingelele. Ngizocima imic ngalana. Umbuzo enginawo umayano ngathi umayane ngebhokisi njengoba besanda sichazela uBabduma ukuthi bafika ama-Europeans basinikeza ngathi basinikeza le ndlela lokuthi masedlule emhlabeni ufakwe ebhokisini. Manje nginombuzo ukuthi bona-ke njengoba basinikeza lo mqondo besanda sichazela futhi uBabduma ukuthi ufaka umuntu ebhokisini kubanga ukuhlupheka komuntu. So ngabe bona-ke bona laba abasinikeza konke lokhu aba-affecteki ingabi na mhlawumbe ngokuthi masebedlulile bahlupheka into kanjalo nje. Ngibuza ngalokho. Hayi siyabonga. Hayi senguzwile umbuzo. Hayi ngizowuthatha ke manje mangiqeda kulokhuza. Mangiqeda kuqedela nje lolu hlelo lelo unca ngoba vele sekusele okukodwa bese ke sengihlale sengeza nokuthi phela ngibonile ukuthi mhlambe ngizoyeka kanti mhlambe yinto encikene naloko engikhuluma ngakho manje. Mhlambe nami ngagcine sengikhohla ngakho ngudedelile. Kodwa akedlule sichaze ngonamba ishaka lolunye. Ngizobe sengibuyele embuzweni ngoba vele sengiyayigoqa sengiyayivala sengichaza kabanzi. Lana ushaka lolunye hayi la ku obvious ke.
kukhulunywa ngani? Kukhulunywa ngento oyenza wedwa ukudlula emhlabeni. Ishaka lolu into oyenza nje uwedwa ukudlula emhlabeni. Impilo yomuntu ufike wafika isiqalo sawo yonke into wanikezwa ilento lena, waba nobuntu, wakhela umthetho, banda abantu, banikezwa umthetho wokuphila ngokomhlaba, banikezwa umthetho ngokwe-community, bakhombisa noma behamba befika la behamba khona ukuthi bafundisekile. Sangena kumuntu, umuntu ngabantu kushaka lombili, ushaka lolunye ukudlula emhlabeni. Ngaphansi ke kokushaka lolunye sengikuthintile lokho. Yile kade ngichaza ukuthi indlela esingcwaba ngakhona nangokuthi umuntu siyakwazi ukuthi siyomkhalisa inamba erepresenta ke ukudlula emhlabeni loyo. Angizongena ke kwabanye ngoba abanye bazongibuza ukuthi why ungamthinti u0. Sizwe sakithi asinayo inamba eAfrica ebizwa ngokuthiwa u0. Inamba isuke seyiphindele emuva mayisuke seyisuka ngala. Lento ka0 ezinye zeinkinga futhi ngoba mangase sikubuza ukuthi 0 plus 0 uchaza ukuthini? Awunayo meaning u0. So thina eAfrica sinayo inambuzi, ingakho masiqala sibala sibale ngokwesintu sethu asiqali ku0, yabo, kunye hayi u0 ngoba inamba enga exist esivele siyicolonizelwe ngayo, engekho edlalwa ngabantu kuswa kunenamba ekuthiwa u0 ngoba mawusuthi 0 plus 0 akuphumi lutho futhi into engekho. Ingakho ke ngeke ngize ngigxile kuyona ekuyichazeni ngoba vele iyinamba enga exist. Iloko kuphela ebengithi ngifuna ukuyilekhuza ukuyichaza. Bese ngiyabuya futhi ngizobheka ngokubaleka kwethu ngokweinamba. Unumber 7. Unumber 7 futhi ukubaleka kwawo urepresenta kakhulu iziqu zenyanga okuma unomphethokazi. Unumber 7 uhamba njalo uzuyogaxelwa kwisidalwa samanzi ubaba ngibona onamakhanda u7 sothi ukujula kancane sithi ukunyakazisa umkhathi kancane nje sengivala. So unumber 7 ke futhi urepresenta iziqu zakhe uma unomphethokazi okuyinyanga kodwa iziqu zakhe sezizonke ziyayizibe u7. So unumber 7 uyake urepresente iziqu zenyanga lekhanyisayo. Inyanga lekhanyisa iziqu i7. So ebengidama ukubeka kodwa ukuveza ukuthi la unumber 7 uphinde futhi urepresente iziqu zenkosazane kusuka enyangeni uzuyofika iziqu zakhe zonke zu7 seyiphelele sezizonke. Unumber 7 yiloko ebengifuna ukuchaza futhi abantu bakwazi. Ngiyabonga, ngiyacela ke ekuthenini ngidlulise imibuzo mhlamba abafisayo ukulokhuza ukubuza ke. Ngiqale ke ngokuphendula lo mbuzo esengutholile manje lokhuluma ngebhokisi ukuthi ngababelungu bona aliba affect yini ibhokisi. Abelungu babantu angazi ukuthi ngizothini. Bayiklona abelungu kodwa siyofika siuchaza umlando usabelungu bakheka kanjani. Anganabelungu bayingane zethu kuyafana nokuthi bayingane zethu. Bayabaza abantu imilando yoyakhupha abelungu ingane phela lezi zayizona ezakhiwa futhi nazo kufana ukuthi ingane zethu. Anganibala lokuqala emhlabeni eliyimvelo ithina abantu bemvelo njengoba usibona sifana nomhlabathi. Basikhohlisile ke ngeBhayibheli kodwa sesibuya kuona lo mlando ukuthi beveze sengathi abantu bokuqala kwakade kwabelungu uAdam noEva abelungu abokuqala yonke leyo nto sizwe sakithi ayilona iqiniso. Abantu bokuqala emhlabeni bemvelo kwakuwabantu abantsundo, ingakho sifana nomhlabathi. Ingakho nestory sabo lesi esisi-expose kakhulu kuloko kudlula. Ngaze ngasho ukuthi awubheke nawe ukhona yini umuntu ongamxova ngomhlabathi bese yajika bomlungu. Uma uthatha umhlabathi uxova uqhamuka ibale njengelethe elidaki. So ngokomlando wangampela abantu bokuqala kwakade kwabantu abantsundu la emhlabeni. Ithina abantu bokuqala la emhlabeni esewushilo kumlando wabo ukuthi bafika kanjani ngokweqiniso hayi ngokomlando wabo labasibhalela wona eBhayibhelini. Ngokuchazile ke ngiqhamuka kuona lo mlando. So thina singabantu bemvelo bona lezi zinto azibashayi kakhulu abelungu. Ngoba banesiko impilo labo. Thina njengabantu bemvelo, imvelo isho likhulu la kuthina njengoba sinemelanin. Umlungu akanayo imelanin, ingakho umbone emhlophe kanja empofu. So yabo, so umlungu uyisizwe esafika ngendlela ngoba isizwe sokuqala ithina kwase sekuza amandiya
kwase kuza lezizwe lezi ezinye ezimhlobo ama-China kwase sekuba kuza yini enye abelungu nje bayingane nje zayizolo ingane zayizolo kodwa umlando bawuguqulile futhi benza sengathi ibona abadala emhlabeni bedlala ngabantu njengenhlala yenza abahlezi besigebenga so bona lezi zinto lezi abangeni kuzona kakhulu ngoba vele ababona bemvelo noma bangayifakela eboxini noma bangazenzi lento zabantu abadala ngendlela yabo nabo so iculture yabo ayilinki la emvelweni kodwa iculture yethu njengabantu bokuqala abaqhamuka kwimvelo thina iyalinka nelento lena nomhlaba nomhlabathi yingakho ke thina kubalekile ukuthi sikhishwe eboxini bona bangakhishwa ngoba vele bazazi vele nabo ukuthi basikhohlisile benza sengathi ibona boqala kanti thina yabo ukusiphambanisela nje yonke lo yonto ngicabanga ukuthi mhlambe uphendulekile kulo mbuzo kodwa ngiyacela ekuthenini ngiphinde ngidede ithuba mhlambe nabanye abafunayo ukubuza then bese sikwazi ekutheni siphinde sizochaza omunye futhi imibuzo ezovela sidlulele kokunye ngoba iminingi imibuzo ekusafayile singene kuyona. Okay, ngicela ukuthi selithuba ukuthi ngidede inkundla mhlambe bakhona abanemibuzo noma i-comment before sidlulele phambili bakhona mhlawumbe abanemibuzo. Okay, hayi kubuke ngathi konke kusacacile babuduma. Clap on my side you just uku-add nje lapha kule bhokisi ukhulume ngokuhlupheka enye nje izinto esinika inkinga ezabantu bemvelo njengoba sikhulunywa indaba yebhokisi umuntu wemvelo kahle kahle wayeba nezinsuku eziwu3 noma uba nezinsuku ezintathu nayo le number le u3 kade ichazwe uba nezinsuku ezintathu after that kumele ukuthi abuse impendulo ukuthi uhambe kanjani now into eshayayo akusenzeki lokho noma sikhule sengingasenzeki lokho yindaba na yiwo lamabhokisi lawo ngoba manje you are disconnected from imvelo ibhokisi lalenziwela ukuthi uma amasosha eyempini idumbu zayifakwa kuwona ukuze kuhlonipheke ngenhloso yokuthi zitransportwe idumbu zifike lapho la izofihlelwa khona ngamabhokisi kuhloniphekile kukhavekile zingagcini nje sekuyidumbu nje not ukuthi lalenziwela ukungcwaba but kwase kwahanjwa kwathiwa angingcwatshwe ngawo which is against us thina as abantu bemvelo bengifisa ukuthi ngigcizelele nje leyo eyamabhokisi and then okwesibili bengifisa ukuyibuza babuduma le iyokwenza itshe khona lamatshe esiwenzayo manje phezulu kwethuna lawo esiwafakayo imi kanjani yona iyaphambana nathi nemvelo bengicela ukubuza nje lo mbuzo ngiyabonga. Angibonge lena yetshe akuyona sidumana mi microphone mhlambe akusiye but inazoke hayi sengicalise i-right manje i-mic bengikhohlwe kuyi-ona lena le yetshe ezinye zezinto engathi masingajula ngazo ezibonakalelayo ukuthi vele kwangeyona iculture yethu kwangeyona usikompilo lwethu kodwa ke ngenxa yokuthi vele mayisuke isiyenziwa umoya wakhe angani umuntu vele usuke seyithathwa isefakwa ngaphakathi umphefumulo wakhe then bese besale sebekwenzeka ke shuthi kubasuke bebona lokho ekuthenini ngoba vele umphefumulo wabo sebewuthathile ngeyihlahla ngasho njalo kodwa kahle kahle ngokuyibuka kwami ngoba angifuni ukukhuluma into engayazi yabona lo mbuzo lo angifuni ngempela ekuthenini ngikhulume ngize ngibe nesiqiniseko kunjalo ukubona kwami ngoba fanele ngikuveze lokho ukubona kwami ngendlela engibona ngawo mina mhlambe khona omunye oyofika ichaze ngenye indlela kodwa ngendlela engibuka ngakhona akusinto yethu leya even nokukhonkwa kwethuna akusinto yethu leya akuyonto akusinto into zethu ucindezela abantu kwa mhlambe ngenxa yokuthi ke abanye bayeke benze njeni uthola ukuthi hayi bazoliyeka ukuthi umuntu umeselanda umphefumulo wakhe ke then bese kuyimana ke selikhonkwa ke nelento lena nethuna ngoba usulande umphefumulo wabo abayibayike beyiduduze kanjalo kodwa nje eqinisweni elimsula hayi akuyona into yethu si-adoptile sase siyimixa nesintu kuningi ke besikuthatha okunye sikumise nesintu ekubeni kungesona isintu sethu kodwa hayi akuyona into yethu kodwa ke mhlawumbe njoba sengishilo ukuthi kungenzeka ukuthi mhlambe basuke bebona ukuthi basuke sebewuthatha vele umphefumulo wakhe so abasale sebenza kodwa akusiyona iculture yethu. Hayi sabonga kakhulu Mr Duma. Ngiyacabanga ukuthi singaqhubeka so far kubuke ngathi kuse right hayi awukho umbuzo ovelayo omunye
Oh, okay, khona isandla siphakamayo, khona isandla siphakamayo. Yes, Silindiwe, the floor is yours, ma. Sanibonani eklasini. Siyabonga kakhulu ulwazi esilitholayo. Mina ngicela ukubuza ukuthi uma singcwaba lezi phambano ezifakwa ephuzu lethuna kwenzakala kanjani ngazo mina ini. Owesibili angano mhlambe sebeke bawubuza yini mhlambe mina ngingakangeni. Amagumbi amane achaza ini. Ngiyabonga kakhulu. Okay, sabonga kakhulu ma. Yes, ngicela ukhanda over kuwe babuduma kule yesiphambano. Le yamagumbi amane ya ngicela ukhanda over kuwe nje baba ngeze ukuthi kutheni phefumulo. Angiphinde futhi ngibonge futhi uyawubona ukuthi lo mbuzo wamagumbi amane uyabuya nawe iwona lo ubuzile angithi ngiyabona impela uyabuya futhi lo wamagumbi amane hayi siyochaza mase sifikile kuona ngoba vele ngicabanga ukuthi ubhaliwe phansi lo wesiphambano nakhona futhi akusinto zethu zonke lezi siphambano nakhona izinto ezifikayo isiphambano. And mase sikutshena umlando wesiphambano uyazi ukuthi abantu bangaba ikhanda lingashaqqa mase sikutshene ngehistory yesiphambano ukuthi isiphambano siyini kahle sizwe sakithi angeke ngisho umlando wesiphambano or mhlambe ngenze njani ngizozwa kuwena ukuthi ngenze njani nguthathe or mhlawumbe siqhubeke neminye ubhale phansi singenele kweminye ngoba umlando wesiphambano fast qale ngesiphambano ukuthi siyini because abantu abaningi abawazi umlando wesiphambano. Abantu bayitshena ukuthi isiphambano siholi uJesu wabethelwa kusona uyabo bafanele uchaze nawo umlando wesiphambano sonke ngoba ujule kakhulu umlando wesiphambano ngoba lento into eyaqala eRome engahlanganisi lutho futhi nokukholwa. Kungena nje indaba yokwakhiwa ile kaJesu ukuthi isiphambano sihlangana noJesu nokulona iqiniso. Yayivele ikhona le nto liyana ngokomlando waseRome lapha yana. Ingakhulunywa nje indaba kaJesu. Babenza njani na? Babefike benze nje. Uma kuukuthi kunomuntu akukhumbula ukuthi iRoman Empire idume kakhulu ngokunqoba izizwe. So umuntu owayekade ehola amabutho abo wayekade ehamba phambili bephatha isiphambano ngale nkathi sebefuna ukubusa umhlaba ngoba ukuze befake iRoman Dutch law kwakufanele ekuthenini bengene benqoba izizwe bayazika abantu ukunqotshwa behambe bengena bebulala abantu le army yabo ebizwa ngama Crusades le army yabo ke yaseRome. So umuntu wayehamba phambili wayephatha isiphambano phambili. So isiphambano asiqalanga ngoJesu. Yingakho nakhona eBhayibhelini uzofika utshene ukuthi naye uJesu khona ezinye abantu ababonile nabo babehengwe esiphambanweni. So awukwazi ukuzothatha leyo nto bese unika abantu uzothi iholi ngoba mangase sikutshena umlando ngesiphambano ngesikhathi sakudala zazingekho ibhamu babesebenzisana amasothi. So isiphambano sasikade sirepresenta isort okwakuyiyona eyayisetshenziswa ukunqoba izizwe bese ifakwa ngaphansi kosikompilo lase-Europe yes kwe-Roman Dutch law. So isothi ke lento yesiphambano bayiqale kanje ingakho ngisho ukuthi phambili umuntu oyamba phambili wayekade ephatha uphawu lesothi okuyisiphambano then bese bephathani bese bephatha amasothi bona banqoba izizwe. So bayenzileke lento yabo ngangokuthi uma kuukuthi bafike esizweni mhlambe mabefika lapha yana inkosi yakhona kweyinkathi babefike beyithathe beyise Rome then bese umuntu eyakhulekwa kusona lesiphambano abasuke behamba naso besiphethe phambili ashaweke public abulawe public. Yes abanye babenqunywa amakhanda bayazi yonke lo mlando abanase iBhayibheli ikivele. So kwakusebenza isiphambano. So kuthe emva kwesikhathi lonto icreatewe nini icreatewe uConstantine kwiCouncil of Nicaea ngale nkathi eseformalize iChristianity wayesethatha lolu sikompilo lwesiphambano okwakuwumkhuba waseRome bayiconverta basebenza sengathithi kwakade kulento lena yayikade lento ihlangana noJesu nokholwa abantu bakithi kufanele bebeke iphambano lana eAfrika sanqotshwa abelungu okusho ukuthi njengoba sisabhawa ngaphambi kweziphambano sisa represent ukunqotshwa kahle isiphambano sasikade sirepresentani ukunqotshwa ngokomthetho makuthiwa sikhuluma iqiniso
hayi ukuthi isiphambano sasiholi sasihlangana nokukholwa kodwa yinto eyakhandwa laphayana eRome njoba sengishilo ukuthi umlando wesiphambano umdala kakhulu ngisho ungahamba ubheke kwihistory ufike ikutshene ukuthi hayi lento yesiphambano into eyayiqalelwa njena ama-crusade izimpi irepresent isothi okwakunqotshwa ngayo izizwe njengoba sengiyichazile kwenye inkathi kuthatha umuntu indlela okwakujeziswa ngayo abantu angani uyabo hayi ukuthi sekufanele siyenzeke ibe holi ngokomthetho kodwa ke angikusoli njengoba sesikwenzile ngoba phela yonke into bakwethu anganithiwa iyahlanjululo ngenzeka ngike ngakuveza futhi lokho ukuthi ezinye izinto ezimbi zigcina seyiphenduka ubuhle ngoba ngike ngachaza negama elithi amabhinqa fine ngiayine ngoba sengithithi indaba enkulu manje ngiliveza iqiniso bese ngibuye ngeayina futhi njengoba sithithi igama elithi amabhinqa kwakuyinhlamba kodwa namhlanje sekuyigama elisemthethweni nokuba mnyama futhi asikaze sababa mnyama thina kodwa namhlanje sesiba mnyama nale yesiphambano ke ayingeke sayisola kakhulu yabo ngoba vele seyaqala iyasebenza kodwa ke khona umlando wasi isiphambano asihlanganisi nokukholwa into eyenziwa eEurope uma kuukuthi uJesu wabulawa ngesibhamu okusho ukuthi ngabe namhlanje sipraise ibhamu ngabe sibeka ibhamu ephongweni naseyinhlizweni zethu ngaba amarosana nezibhamu ngoba nakho uJesu wabulawa ngesibhamu njengoba lengiswe esiphambaneni se-5 lokhu isiphambano so yonke lento ihamba neagenda yobumnyama ejulile kakhulu angani yabo so akuyona yinto eyayihlangana nokukholwa yinto eyakhelwa leyana ukucolonizer izizwe ngoba iRoman Dutch law yayikade yakhelwa ukuzocolonizer abantu ngenkolo ngoba iRoman Dutch law yayihamba nezinto ezimbili kwakufike kube inkolo le yeChristianity bese sekuzoba ipolitiki yes so lesiphambano ke iqale kanjalo ifike kanjalo asinayo le Africa futhi ayikho emthethweni ngokweqiniso njengoba sengishilo ukuthi awukwazi ukuthi ubeke isiphambano ngoba ukuba uJesu wabulawa ngesibhamu ngabe ibhamu esibeka lana esibekayo thina ngabe sithi isibhamu siholi isiphambano kwakuyindawo yokujezisa abantu manje sesilokhu abasise esiphambanweni isiphambano sirepresenta ukunqotshwa kahle ngokwabo yes injalo nje lento ngingayibeka kanjalo iwuphawu lonqotshwa ukuthi ubhawe ngoba phela basinqoba ngenkolo abelungu sabhawa ngaphansi kweyiphambano sabhawa kubona njengoba ke sabhawa kubona ke sisabhawa okusho ukuthi kahle basifake ngaphansi kwealtari yabo angani noma bayizwa lento engizama ukuyichaza la okusho ukuthi thina sisabhawa ngaphansi kwealtari yeRoman Empire esanqotshwa ngayo eyayiqhamuke eEurope ngoba isiphambano lento yayikade iqalela ukunqoba izizwe bebulala abantu njengoba senguchazile umlando ngithe angukho ephezulu nje ngokusheshshe nguthathe ngoba vele awumude phambili ngiyasibona nesikhathi sisathe ukuzivuna hayi siyabonga kakhulu babuduma hayi ngiyacabanga ukuthi icacile mhlambe sengingacela nje mamlindo ungehlisele isandla hayi mengithi ngiyabheka hayi angimboni omunye ophakamisile ngiyacabanga ukuthi ngabe ukuthi singadlulela phambili baba ngicela ukubuyisela back intambo kuwe baba babuduma asiphinde sibonge futhi ayike sesidlulela kona ke embuzweni manje wenyama obubhekwe kakhulu abantu hayibo manje iqiniso liyavela ukuthi abantu abantsundu izilwane lezi esihlala nazo zazi kade siyitreata ngoba umthetho wendalo uthi into nento umdali uyibuka ngendlela efanayo yonke ukuthi isilwane umuntu kodwa phambi kaMdali siyafana sonke umthetho wendalo usho njalo nangokomlando futhi wangampela abantu abaningi bake bekuveze lokho ekuthenini ngomlando wethu thina sasikade singahlabi yebo kuyiqiniso lokho sasikade singahlabi abantu bebengayidli inyama kunesikhathi nje labantu khona babedla khona ama-veg bedla izinto ezinjengoma veg kanjena ama-fruit into kanjena so ngokomlando wethu ngokwesidalo sethu inyama sasikade singayidli umlando wenyama kujulile yabona ngithe mangibuzwa lo mbuzo ngajuluka ngamanzi ite belo engikhalile kumhlonishwa ngithe wangifaka enkingeni umbuzo ojule kanje ngizochaza namhlanje wangifaka enkingeni manje kufanele ukuthi siphendule izinto ngeqiniso ngoba kufanele siveze ukuthi izinto zoneka kanjani sayithola kanjani ioffer yokuhlaba kwenzakalani emlandweni size sigcine isihlaba ngoba abantu abaningi bayeke bedideke ukuthi abantu abantsundu babekade bengahlabi kwenza kanjani ukuthi begcine behlaba
yabo. So iwona mlando ke ngizozama ukuchaza. So lo engizochaza manje ujulile kakhulu, kodwa angizukhetha amahlangothi. Angisho ukuthi ku wrong ukuhlaba, mina ngiyahlaba. Angani yabo, angigxeki futhi ukuhlaba, because if uzoveza lo mlando abantu baye bephatheke kabuhlungu kakhulu, bengafuni uvela, ngoba manje kube sengathi shoot oh lo akahlabi against ukuhlaba. No, mina ngiyahlaba, ngiyawenza amasiko futhi nginesizathu. Ngizokuvezela futhi ekugcineni ukuthi why ngiwenza amasiko, kodwa ngiveza umlando wabantu abamnyama weqiniso ukuthi sangena kanjani ekuhlabeni. So kunesikhathi ke la khona abantu abantsundu babekade ilwane bephila nazo, babengayibulali ilwane ngoba babeyibuka njengomama nobaba babo, njengoba sesushila umlando ukuthi abantu bavelaphi ngokweqiniso. So kuhambe kwahamba kwafika lento lena ecishe ifane nelobolo. Ilobolo kahle kahle mase kuthiwa sijulele lenkomo ezu12 akulona usiko lwethu, luwumkhuba, kodwa namhlanje seluwusiko lwethu, ngoba uma ngase uyolobola ngeenkomo mhlambe zishode, lezo inkomo ziyakhaleleka ngisho kwelamathongo. Hayi awuqedanga ukulobola, hayi awuqedanga. Kwenziwa yini kuthiwe awuqedanga ukulobola? Ngoba ilobolo laqalwa umlungu lenkomo ezu12 kwakuthiwa uShepstone. Kuyaziwa lonto, ayikho umuntu ongakwazi ukuthi lento yelobolo ayilona usiko, yiwumkhuba owafika nomlungu, futhi uyena owashayela abantu ukuthi abalobolo ngeenkomo ezu12. Abantu bakithi ngokomlando babekade belobolana kanjani? Ngokomlando wangempela ongasavezwa manje, kwakukuvumelana ukuqala lokho, singakayi kulezi inkomo lezi ezinye abayiqala, kwakukuvumelana. Uma kuukuthi umthandile intombi, wawukwazi ukuthi uyithola ungenalutho, ukuvumelana kwakube sekuphelele, bese kuthathwa loyo ntanayo. Uma kuukuthi unamadumbe, uma kuukuthi unobhatata, uma kuukuthi unani, ahambise yona nabo futhi bathathe loyo nto bayilethe ngala, sekuphelile njalo. Angani yabo? So kwakuyinto kanjalo. Kwahamba isikhathi ngenxa yokuthi abantu bebefuyile. Kwase seqala ini? Kwase seqala leli lobolo ke leli lokuthi kukhanjiswe inkomo. Futhi nakhona zazincane, zazingadlulile ku5, mhlambe bazongikhumbuza abakhona abadala, kodwa zazingadlulile ku5. Angisazi noma zasu4 or 3, kodwa zazingadlulile ku5. Le up until kufika umlungu. Uyofika washaya umthetho wathini ilobolo akube yinkomo ezu12. Lo uShepstone lo mlungu uyaziwa kakhulu, kuyaziwa nje lokho into eyenzeka la kaZulu. Yingakho ilobolo lenkomo ezu12 ulithola kaZulu kuphela. Hamba phela uye kwezinye indawo yeLusuthu bayamangala lezi zinto ezenziwa kaZulu zini. Yabo hamba uye kwezinye indawo alikho, ngoba akusilo usiko umkhuba. So naloku kokuhlaba futhi nakhona kwaba yinto ekanjalo, kodwa ke yona ayiqalanga ke ngomlungu, yaqalwa wokhokho nobabamkhulu bethu. Kodwa ukuze ngichaze lokho bengifaka ngiqale laqala khona abantu bezosheshe beyibone lonto ukuthi leyo kuhlaba yaba kanjani. Umdala kazange azasho ekutheni thina sihlabe, asibe nje honest, azange zakusho ukuthi kodwa ichoice eyathathwa obabamkhulu bethu ekutheni bona sebeyaqala bangena kulezi zinto lezi zokuhlaba. Bangena kanjani ke? Or ngichaza ukuthi umdali kungani wayengafuni ukuthi bahlabe. Okokuqala, number 1, ukuhlaba ukuchitha igazi kwakade khamisana nombuso wobumnyama. Ukuhlaba kwangahambisani nombuso wokukhanya, ukubulala nje isilwane umdali. So umdali wayekade ezama ukusave ekuthenini igazi thina singalichithi, ngoba thina sasikade sisebenzisa kakhulu ama-veg, sisebenzisa kakhulu ama-fruit, yabo lezi zinto lezi ezinye. Yingakho namazinyo ethu emafishane kanjena. Umdali wesidalele nje thina ekuthenini alokhuze singaba abantu abayihlanganisa nenyama. Kodwa bese kuthi umbuso lo wobumnyama, ngoba siuvezile umlando, sathi kusino positive no negative, iwona ke okade ugxile kakhulu ekubulaleni. So thina sasikade sabantu abama-veg, ilwane sasikade siyibona njengenye indalo ongafanele ekutheni ibulawe, ihlatshwe ngokweqiniso. So kwahamba ke isikhathi okhokho bethu badisivwa imimoya. Ngalezo ikhathi okhokho bethu babe namandla kakhulu, ngale nkathi bengahlabi besadla ama-veg. Kungani nababe namandla? Ingoba ama-veg ashiswa yilanga, angithi ngale nkathi bewadla bayachajeka. Isilwane uyasibulala ngale nkathi usudla isilwane esesifile, uthatha loyo nto uzoyifaka kuwena ngaphakathi. So leyo nto yayingakunika amandla ngokwasemoyeni, ngoba yayingadalwanga umdali, yayehlisa ilento lena amandla abantu abantsundu.
ngangokuthi abantu abansundu babeyaliwe kwathiwa bazokwenza ukuthi nokuthi ukuhlaba ezinye zezinto ababeyaliwe kwathiwa bangazenzi bangalinge beze bengene ekuhlabeni ngoba umdali wezama ukubavikela ekuthenini bangayenzi lento ngoba wayazi kahle ukuthi kumanipulate imoya yobumnyama. Yes. Kwahamba ke isikhathi kwafika la khona umuntu omnyama eya kwi dark age bayazi abantu ukudingiswa komuntu omnyama enkathi esezonile. Abantu abazi kakhulu imlando bayakwazi lokuthi kunesikhathi la umuntu omnyama khona abayisigqila kuyizinto efaya sibuze zona njengabantu kungani abantu abansundu baba yigqili zabelungu wayekepho wethu uNkulunkulu abaze kodwa abantu beyibuze lonto ingoba khona obabamkhulu bethu then sasesithwala isiqalekiso sabo thina then sasesiya kwislavery siye kwislavery ke thina sanikezwa intambo endumdali angisazi ukuthi imiphi iminyaka asinikeza yona eksenini ukujeziswa sijeziswelwani na ukulahla umthetho kaMdali uqala imikhuba ukuhlaba bese sekuzoba yini ukuphatha imithi yonke emibi yonke lento lento yenza sababambi ebusweni kaMdali. Alright ngoba uMdali uyasithanda wayesenza kanje uMdali sengilana eqinisweni manje wayesethi uMdali bantu abami ngoba senze na zona seniyenzile lento engathi ningayenzi ngalezo ikhathi ke abantu ilabaqala khona ukuboshwa ngoba thina eAfrika sasabantu abangcwele ngithi bobuntu sasingahlabi waqala kwangena lento yomubi ke sechithwa igazi wakhona ukuthi omubi angene ngoba even namanje kunabantu abahlabayo mina mathi ngikhuluma iqiniso abahlabela amademoni ngeke ngakuthinta lokho ngikhuluma ngobungoma ngathi kunamademoni akwazi ukumanipulate ukuhlaba wena uyitshela ukuthi uyahlaba uhlabela umuntu wakini kanti uhlabela amademoni angani uyabo so wayezama ukuvika lezo zinto uMdali ekuthenini asave kule moya yobumnyama uyabo so thina ke sakwenza lokho kodwa wayeseyikhipha ioffer wathi bantu abami ngoba seniyenzile lento yokuhlaba ngizonakhela usiko mpilo ukuthi nizokwenza kanjani yini enizokwazi ekuthenini nihlabele nithethe amacala enu lawe seniwenzile ngoba abantu ngalezo ikhathi base sebezonile vele sebengekho kuMdali ngoba basebevele sebeboshiwe landwe yilowo mubi so kwafanele ukuthi kusetshenziswe isilwane ukuze kukwazi ukuthi kuthethwe amacala okona kokhokho nobabamkhulu bethu. Lento okuyiyona esaduka ngayo uMdali wabuye wayijika wasebenzisa yona ukusikhulula ngayo. Yingakho makusuke kunenhlambuluko abantu bengazwani ungazwani uqhamuka ngombuso wobumnyama kwisathanzima uMdali uqhamukisa ukuzwana uma abantu bakini beshone bengazwani sebeboshiwe ngale kwethuna anganje yabo uthi qala into kanjani kuqala izinto ezikanjalo abantu baqala bona uma behamba ngale kwethuna kwasebebosha sekufanele kwenziweni wathi uMdali kulungile thatha nyoni imbuzi le enona ngayo bese nithetha amacala nakhona futhi wabanikeza umgomo wathi okay njengoba manje senginikeza le offer yokuthethana amacala ngeimbuzi ningabe nisaqala phansi ke futhi nenze izinto ezimbi ngeimpuzi nina nizothetha amacala sakhelwa thina usiko mpilo lwethu siyake silivezeke njalo umfethu ekhulume ngosiko mpilo lethu akhulume ngabaprofeti ngathi ukuthi thina njengoba singabangoni noma ufunda ke lapha ke kuvele kakhulu yavela igazi so wathatha wafafaza ngegazi zonke lezo zinto so sasinikezwa izinto ukuthetha amacala so uMdali wasinikeza loyo offer ekuthenini asiyenzeni izinto sithethe amacala ethu angani yabo so mina ngeke ngize ngiqamba manga ngithi umuntu ngoba nakho okhokho bethu bona baphulizwe likaMdali then basebejeziswa ngezono zabo bese ngithi mina angizukwazi ukuthi ngihlabe manje ngoba ukuhlaba uMdali wayengakufuni nginamacala mina amaningi kabi nabantu abahamba bengazwani nabantu ababenza amacala amaningi uma kukuthi ngisho njalo manje ngizowathetha ngani amacala lawo macala na ngizokwenza njani ngizosebenzisa yona imbuzi ukuze ngithethe amacala so uma kukuthi wena uthi awungeni kuleyo nto ngoba nakho ekuthenini abantu babengahlaba abantu bayebesho njalo hayi uMdali akasho uNkulunkulu wathi asihlabe hayi kwaba ukuthanda kokhokho bethu okusho ukuthi kuyicala ukuhlaba abelungu abasifuni uma ngabe ukuhlaba kwakuyicala abelungu bezokwenza udede wezothi abantu abamhlabani bekusha abelungu hlabani besinikeza imbuzi futhi mahala hlabe befuna siqalekise ingakho abelungu inkolo zabo zazingafuni ukuhlaba babazi kahle ukuthi into esasele nayo ngalezo ikhathi kwakukuthetha amacala ukukhulula okhokho bethu kwakade kuukuhlaba
njengoba sengishilo ukuthi makunenhlambuluko nananizwani ukuze niqaqeke kwela kamoya kufanele nenze njani kufanele nenze inhlambuluko nisebenzisa igazi nichithe igazi bese nithethe inhlambuluko senizoqala ke nibone nizwana yabo ngale nkathi uthetha amacala uyayikhulula ngokwakamoya so abelungu bebengakufuni lokho bebefuna ukuthi abantu abamnyama bacindezeleke ngoba even kuyimanje unengane yachitheka uma unengane yachitheka njengamanje uthi wena awuyisebenzisi imbuzi ukuyiqamba igama njengoba ingane yaqanjwa okusho ukuthi wena uzohlala nokuhlupheka phela ngoba abanye abantu beke besho njalo hayi uthole ukuthi umuntu ingane yachitheka ke yenza inkinga eziningi kwenye inkathi ingane yachitheka umuntu akazwani nabantu ema relationship yawavala omunye uthole ukuthi abantwana akabatholi kanti bavalwa ile ngane le yachitheka umtshela umuntu hayibo wena unenga omunye uyazi ukuthi ngachithelwe ingane wena uvalwe ingane yachitheka hamba uyohlaba imbuzi wenza babelethisi ukuthethe icala lakini athi hayi mina ngeke ngize ngihlabe ngoba umdali wathi asingahlabi ukwakuyisona ukuhlaba no akusidi iqiniso sizwake uzohlala uhlupheka uzushone ziningi izinto abantu ezibabambile kufanele ngabe bayithathela imbuzi nje benza into abaqashuwe base bebambele ekutheni hayi akuhlaba abelungu abafike nalo agenda ngoba bebazi ekuthenini ukuhlaba kuyinto ebalekile kwela kamoya ingakho amabandla afana neYoni amaNazaretha amandla omoya ababandla bebengawafuni kungani bengawafuni angani bayazi nje mufika lapha eYoni bazofike barawonde bese beyathola ukuthi wena wachithekelwa isizwe kufa wenza ababelethisi bese usuyakwazi ukutheni uthathe uyokwenza leyo nto leyo then bese uyaqaqeka ngokwakamoya angani uyabo mune inkinga wena kini kuneyinhlambuluko fanele senze inhlambuluko uthatha imbuzi uyokwenza inhlambuluko bese uyaqaqeka ngokwakamoya so abelungu bebenzele ukuthi ke mabengayifuni lamabandla bayawazi vele ukuthi aqaqa abantu ngokwakamoya amaNazaretha la uhamba uyonikelela abantu kwenziwa impuzi kuyahlatshwa uyabo uqaqa abantu ngokwakamoya bona abayifuni lonto bebefuna sibe igqila kuthi lamacala enziwa okhokho bethu nobabamkhulu bethu bese kube ukuthi sihleli leso sinyama inguna phakade asisawalungisi kanti sayithola ioffer kumdala ukuthi asisebenzise imbuzi sithethe amacala okhokho nobabamkhulu bethu ingakho uma uzohlaba imbuzi iyakibusiswe eqala cisha abantu abamaNazaretha abakwazi lokho imbuzi awuvela usukuyihlabe uma ucabanga usuke ibusiswe lana usuke uthatha isibusiso usho ukuthi njengoba ngihlaba le mbuzi ayinali icala kodwa ngizokwenza ukuthi nokuthi uyalisha icala ozolithetha imbuzi ungakayihlabi bese sewuyayichela angani yabo uyayibusisa abantu abaningi kabakwenzi lokho umuntu uvela ahlaba imbuzi kanti manje imbuzi qala ibusiswa ngoba vele sasikade senza amacala okhokho bethu sanikezwa ioffer umdala uma usuzoyihlaba ke akufanele uvele uyibambe imbuzi uyihlabe uqale kuqala uguqe busiswa amanzi kuthandazwe cele kumdala bikelwe yena ukuthi nayi lembuzi sizokwenza ukuthi sizothetha icala ngayo bese iyathatha iyachelwa yabo usukubreaka leya cause leyana yokhokho nobabamkhulu bethu cathi abantu bayizwa lento engisho so lesasiqalekiso siyanqanyulwa yabo uma uzokwenza into uqala ngokuhlambulula usho ukuthi uzokwenzani ngale mbuzi yabo so njengamanje ke kodwa indlela abantu asebenza ngayo akuyona sekunakele kakhulu faka inkusho lokho ngoba abantu babuye benza nje abasayisebenzisi manje imbuzi ngokulokhuza ngokuthetha amacala sekukhona abagangayo ngeimbuzi lo muntu osuke eganga ngeimbuzi icala lakhe lelo bakhona abantu abathwalayo abanye baphambanisela abantu umndeni abanye bezi izinto ezinge akubona umdali athi asikwenze lo umdali wasinikeza ioffer yokuthi okhokho bethu bazona ngakho asebenzise sona lesi silwane ukuthetha amacala abo hayi uqale phansi wena ugange icala elingenantethelelo ke lelo uma kuuthi nje wena usebenzisa imbuzi ngokuganga uyathwala ngeimbuzi icala iyona into eyicala ke leyo kodwa ukulungisa amacala okhokho bakho nobabamkhulu bakho akusilona ilento lena icala lokho but ke abelungu bebefuna ukusibopha ngokwakamoya injalo ke le ndaba lena yokuhlaba bengifuna ukuyichaza nakhona nginabe ngiqale emuva ukuthi ihamba kanjani ngoba abelungu umlando bawuphambanisile basinika owabo bangasiniki umlando weqiniso baveza ukuthi hayi umdali wengafuni ukuhlaba saba yiphutha yebo abantu babengahlabi babengayibulali ilwane ngoba sasiyibuka njenge day 1 siphila nazo kodwa kwenzeka abantu bona then kwasefele eqaleke ekuthenini manje bekwazi ukunikezwa ke ioffer yokuthi bekwazi ukuthi bethetheke amacala ngesilwane so isilwane thina sisebenzisa ukuthetha amacala hayi uganga uma sewuthi sewuyaganga ngaso usuke sewiqalekisa wena
Ngiyasibona isandla lana sikhona esiphakamayo. Ngizocela ukuthi ngisithathe ngicabanga ukuthi khona afuna ukubuza. Okay. Yeah, yes, isikhona isandla siphakamile. Babuntombela, ngiyacabanga ukuthi uma Mlindiwe isandla esidala. Babuntombela, the floor is yours baba. Ngibona isandla sakho. Ngiyabonga mntaka baba, ngibonga isihlalo wethu omhlangano. Ngibonga lo baba lapha na Mthombeni. Engawuthi asechazile nami sekungivulele indawo enkulu. Ngoba uma eyisho lento uyayizwi isuke emzini weqiniso ngoba omunye umlando lapho uyawuthola ukuthi mdlamana uNkulunkulu ethuma uMose eyokhipha abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe ezweni lokugcili. Wathi mayelethe inhlupheko uJehova wasethi umuntu nomuntu akahlabe iwundlu ethathe igazi lisende emnyango ongenalo iwundlu bemboleke. Wathi ngizoletha ukufa uzothi makufika lapho kule mizi okunegazi khona kweqe ukufa kuze kulalele laba baseGibhithe. Uyabona ukuthi uNkulunkulu walenza igazi laba umlamuli phambilini kwakuthi kube yindawo yobumnyama kodwa waguqula uNkulunkulu oba phela okungenzeka kubantu kuye kuyenzeka. Uma futhi uthola kahle lapha mntamkhulu khona omnye umlando nami angawuthola lapha kuthiwa lento yokuthanda inyama yenzeka futhi mdlamane kubhubha umhlaba kuthiwa uNowa wangena nelwane emkhunjini ngathunga ngokuthi imvula yana iminyaka yana isikhathi eside izilwane zizalana kwaze kwaphela ukudla uNowa ayengene nakho kupha emkhumbini njengoba ekhala nje izilimo ayekulimile wangena emkhunjini uthe mase kuphela uNkulunkulu wabotha uNowa nomndeni wakhe bazobulawa indlala waselifaka ke futhi uthando lwenyama ukuthi akwazi ukuthi ahlabe phela kulezi zilwane ukuze akwazi ukuphila kuze isikhathi sokuthi amanzi aphele bese eqhubeka eyolima. Okunye mawuthola futhi kulona iBhayibheli leli uma sekuthiwa uAdam noEva babesebonile sebekhishwe esimini lase-Eden. Angithi kunalamanga ukuthi baqashela uNkulunkulu kodwa ekubeni kunegama elithi uNkulunkulu akacasheleki. Bese kuthi uNkulunkulu wazambuza ukuthi Adam ukuphi ngoba bafela uNkulunkulu ethi Adam ucashele noba ngiyakubona. And then kodwa futhi lapho kuthiwa babona ukuthi bahamba nqunu babhenqa amahlamvu wababona uNkulunkulu sebenqunu. Lithi iBhayibheli wabenzela ingubo ngeyikhumba. Ikhumba kusho kwashatshezona izilwane lezi. Engizama nami ukufakaza lokho kusho ubaba uDuma lapho uthi kuyikho impela ukuthi uNkulunkulu wathatha ukusiqalekiso wakwenza kwaba ngcwele kodwa futhi njengoba esho ukuthi kuyisono ukubulala isilwane sikaNkulunkulu ngaphandle kwesizathu ungasibikanga futhi isizathu. Uyabona uma uvele nje uvela ukubulala imbuzi lapha yana nje noma athi uyibulale ukuthi kudle ingane ekhaya kufanele ukubikele ukuthi izoba ukudla kani kwezingane kodwa uma uvela ukubulala nje lapha umphefumulo uyakhala ukuthi ngibulaweleni negazi liyakhala ukuthi ngichithelweni mina ngoba yilapha amadimoni azodlala khona indima yawo. Amadimoni ingakho isikhathi esiningi nje kuthiwa uma uhlaba isilwane ungasidli kanye negazi laso. Igazi kuthiwa liwumphefumulo womzimba wona mnikelo lowo ofuthi ungene emhlabathini ugqibe ngomhlabathi. Uma uyikholwa awudli ububenda ubudli ngoba lokhu ukuthi uNkulunkulu kuyigala ukudla isilwane kanye negazi laso. Yilokho nje bethi ngu-Ede ngiyabonga. Oh, hayi sabonga kakhulu Mr. Ntombela. Hayi uma noyicacisa nale yokudla inyama ngoba bengithi nami ngisazongena kuyona le yokudla inyama ukuthi hayi cha uNkulunkulu yakwazi ukuthi ayiphendule into ijike ibe yihle ngoba njengoba besevezile nobabuDuma ukuthi kahle kokukuthetha amacala nalena ukuthi emusuveza indaba kaNowa yacaca bha ukuthi kwahamba sagcina sesidla inyama ezwele. No hayi sabonga kakhulu baMntombela. Ngicela ukucheck endlini mhlawumbe before ngibuyisele intambo kubabuDuma. Ukhona omunye mhlawumbe nombuzo noma une comment noma ufisa ukuphawula indaba yenyama noma nje ngokukhulunyiwe. Okay. Hayi ke sabonga kakhulu. No hayi baba kubuke ngathi kuse right Mr. Duma. Ngicela ukubuyisela kuwe baba intambo engathi kusa right endlini. Ngiyabonga kakhulu ukugcwalisa nje nokucacisa. Hayi kunjalo impela. Kunjengoba usuyibekile. Hayi ubaba uyibeke nje clean. Yaba yinhle. Abantu ke iphutha abalenzayo bake besebenzise kakhulu like
uthole ukuthi abantu bazokwenza umsebenzi ngenkukhu. Ngiyafisa ukuthi ngidlule futhi kulokhu. Inkukhu ayiwenzi umsebenzi, ibhula umlilo. So abantu abaningi abaqondi lokho. Bayeke umuntu uthole ukuthi uzohlaba inkukhu athi hayi bese ngenza umsebenzi. Ayiwenza umsebenzi inkukhu ngoba inasi isiphandla. Kodwa usuke ubhula umlilo. Uma kunento ekhalelekayo lapha usuyibona ukuthi no, angikafiki kulokhuya. Okufanele ngifike kona anginawo amandla. Uyakuthatha yona ke inkukhu uyoshweleza. Cha ngiyabona ukuthi kufanele ngipheni amandla ke ukuze ngizokwazi ukuthi ngithole ukuthi nokuthi. Inkukhu iyashweleza not because ukuthi inkukhu yenza umsebenzi. So yiloko ebengifuna ukudlulisa cause abanye abantu ke futhi ekunakeleke njengamanje. Yabo njengamanje kunakele kakhulu. Ingakho ngisho ukuthi ke okuningi manje vele okuningi nje vele akusekona njengamanje okuningi. Bengifuna ukudlula nakona futhi lokho no inkukhu ibhula umlilo. Ayiwenzi inhlobo umsebenzi kodwa uyakubhule lo mlilo ngoba usukucela kuphela ukuthi no bekuphe amandla. Ngeke uze uthi ngoba nakade wenza inkukhu bese uthi hayi bengenza umsebenzi. No, kusafanele uthole lokho okuyimbuzi. Yabo okuyisona eyanikwa thina sanikezwe imbuzi. Ngeke ngize ngiphawuleke mhlamba abanye kodwa imbuzi esebenza kakhulu la kuthina. So imbuzi iyo ngoba ngisho inkomo futhi ngifuna ukungenela ke manje entweni ejulile kulo kade ukubuza mhlonisho ukuthi ubusuthukile ukuthi ukudla inyama kona kunjani. Le nyama esidla i-risk ifike ngikuveze lokho. Akufanele ngabe siyayidla ngokomthetho. Le esihlatshelwa yona sithenge izitolo ngokomthetho. Iyona inyama ke le ihamba namadimoni kakhulu ke. Le abantu bakithi abathi le yomsamo inamadimoni no yabona le abahlabela yona iyona ihamba namadimoni kakhulu. Umuntu akakwazi ukuhlabela into ubuzoyidla ukuhlaba kuyiritual. So manje thina sihlatshelwa abelungu emaplazini inkomo. Siyayazi yini imikhuba nemikhosi abayenza phezulu kwale nyama. Uyayazi yini indlela abayibulala ngayo. Uyazazi yini imiso zabo. Ngoba khumbula ukuthi thina le Africa asinawo umkhosi noma ukuhlaba esiwenza ngenkomo. Inkomo isuka igcwalisa inyama. Angani uyabo bona bangathina abantu bake ngase ngibatshela ukuthi abelungu bona yiba abanemkhosi abasebenzisa ilento lena inkomo. Ngisho ungahamba manje uye ko Israel base banosiko impilo lwabo abalenzayo kuhlatshwa inkomo engake embili. Wonke banama ritual abo so bona umbuso wabelungu bayisebenzisa inkomo ngokwama rituals asemsamo. Nathi futhi masifika ngala lezi inkomo eziqhamuka ngakubona sisebenzisa sidla zona kodwa manje sihlatshwa yibo. Niyawazi yini ama rituals abawenzayo kuphezulu kwale nyama yenkomo njengoba sesidla. So inyama eyingozi kakhulu iyona impela lesithenga. Empeleni kahle kahle inyama kungcono uma uzoyidla mawihlabela wena mase sikhuluma iqiniso ngoba inyama ikwenza ekuthenini ngaleli gama engalithandi kuthiwa uvibrator low. Awubi namandla ngokwasemoyeni iyakuthuna. Ingakho abantu abaningi benovalo thola abantu bahlezi benova ilezi inyama lezi ezenziwa ama rituals lapha indlela ehlatshwa ngawo. Kanti thina sinezindlela zethu nokwethu bona banendlela yabo so asiphephile kakhulu lezi inyama lezi. Kahle kahle lezi inyama esidlayo ngokomthetho ila ifay sinciphise khona. So ngiyakuphikisa mhlonishwa mawuthi ayinankinga inyama no akufanele sidle inyama ngaphandle mawukuthi wena ubuyihlabela wena imbuzi ke uwenza umsebenzi lo mbami ihlambulukile ngaleso sikhathi kodwa inyama kufanele ngabe asiyidli sizwe sakithi. Ayikho emthethweni inyama ngokomthetho ukuthi sidle njengoba siyithanda thina sidla inyama. Ayihlambulukile lezi inyama esidlayo ziyasibulala ngokwakamoya. Amandla ethu ziyawalokhuza ziyawanciphisa yabo. Yiloko futhi ebengifuna ukuthi ngikwazi ekuthenini ngikuveze uhlale nakhona kube sobala. Ngicabanga ukuthi sesicacisile leyo kuhlaba. Hayi sabonga kakhulu babuduma. Hayi icace bha kona musuveza nayo le esithengayo. Angisayiphathi naleyo bathi raw meat laba basebeyidla ihlaza inegazana ngoba phela ngithi phela kwabonakala belungu bethanda inyama enegazana kwabe sengena estyleni but hayi icacile nje icacile indaba yenyama iyezwakala babuduma. Yeah sabonga kakhulu. Njengamanje sisalele u15 minutes. Angazi mhlawumbe mengithi ngiyabheka khona iphuzu elilandelayo noma mhlawumbe khona ubusafisa uku-add before dlulelo lenye iphuzu.
engak-eda nje ukuthi sibuza umbuzo owodwa ukuthi njengoba sidla inkomo yini bengayifuni imbuzi, yini bengayidayisa imbuzi emabhusha abo, yini bengayifuni imbuzi. Waye umdali sithole lokhu thina okwethu sisebenzise kona bese beyacidezela lokho kusetshenziswa yibona bese besinika kona. Ngiyakuvusa ke ngisike elijikayo lapho ukuthi abo icabangisisa kahle yabo, angifuni ukunaba ngayo. Yiloko kuphela bengifuna ukukuveza mina. Sesingenza inhlelo nje zokugoqa. Okay. Hayi sabonga kakhulu babuduma. Ayikona ayazisho. Hayi ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ngicela ukucheck endlini one more time. Bakhona mhlawumbe bafisa uku-add ukucomment kule maphuzu sekhaviwe namhlanje. Cause mengithi ngiyabheka la. Okay, yebo ma. Yes ma, khona ukhulumayo. Kanjani baba? Hayi saphila ma. Siyaphila. Bengicela ukubuza la ngoba bakhuluma ngenyama lesiyithengayo ne. Bengicela ukwazi ukuthi ifish yona le esiyithengayo efraywayo yona inobungozi obungakanani na? Ngoba nayo idayiswa elabelungu. Amen. Okay. Okay, sabonga kakhulu ma. Ngibona nesinye isandla ngcono siphendula kanye imibuzo. Ngibona nesinye isandla. Yes baba Ntombela, ngibona ngase isandla esisha. The floor is yours baba. Cha mntaba kuthina bengabuzi. Oh. Ngiyafuna nje ukugcwalisa nje futhi kodwa ngephendula umbuzo oqala. Okay, no problem. Yes Mr. Duma, nangu mayibuza ufish ukuthi ngizwe kahle ukuthi lo suthengayo wona njengoba inyama esithengayo singawazi ama rituals abo nani le ya fish yona ingabi lobungozi yini sesingawona ulusi idobela wona thina. Siyabonga. Hayi ufishi awunaka ubungozi. Ngoba ufishi uqhamuka olwandle hayi iwona ophephile, wona obusaphephile ufishi, but lokho kunye akuphephile kodwa ufishi hayi awunabo ubungozi ufishi. Iwona impela ufishi engaluleka abantu ekutheni bangagxila ekudleni ufishi. Kunenyama, inyama kufanele sidle yasilimaza ngempela kuya kamoya. Futhi inyama muyidla kakhulu iyayivala i-third eye. Ihlola kamoya iyayivala inyama. So inyama kahle iyinkinga. Ngcono mhlambe mawuyidla ngaleso sikhathi kade wenza lonto oyenzayo. Hayi ukuthi usuyogxila enyameni. Ukuze uyibone ukuthi inkinga kangakanani. Kunabantu abagulayo beguliswe inyama. Lokudla okwakhela ngisho ithuna usenani agula umuntu ngempela sithi uguliswa inyama. So into ekufanele siyibheke zonke lezo kodwa ufish hayi iwona impela ako safety. Hayi sabonga kakhulu baba, sabonga kakhulu. Icace ba. Yes Mr. Ntombela ubuthe ubufisa ukucomment baba. Sasisale lo 12 minutes. Nomntamkhulu bengithi uyabona umujula lento yenyama. Ubobheka inyama yazi mntamkhulu mawuyidlile. Uyaphela u3 days sesiswini ingagayekile. Ngoba uNkulunkulu awudalanga umshini ogaya inyama eswini somuntu. Kodwa ukudla konke okudlayo ukudla namhlanje kusasa segayekile noma ungaphalaza iphuma ingakho isikhathi esiningi ukuthi labantu abazinyanga abantu bakhipha amadliso babe neplan lokuthi mdlamane ezokhipha idliso ebesizolala lapha ekhaya. Uyothi mawufaka ekhaya mhlawumbe ngo10 ebusuku uphekelwe ukudla okunenyama uphedla lenyama uyazi ukuthi ekseni masuvupha kuzophuma lenyama bese kuthiwa yidliso. Uyabona ukuthi nabaganga babekwazi ukusenza ichance indaba yenyama. Bese ubuka lokho wentamkhulu okwenza ukuthi thina sakhonekthana nabakithi abangasekho njengoba dusho lapho ukuthi u3 days umuntu uyavuka abuye ezosho ngihambe kahle noma ngihambe kabi, kodwa namhlanje abasabuya abantu bezosholo yona. Yingoba abantu bangcwasha batshalwa uyihlukile lento khona ukungcwaba khona ukutshala. Uma umuntu umngcwaba mfake lona ibhokisi akukho ukukhunjula ke lapho bantu lapho. Example nje mntamkhulu umuntu uNkulunkulu embuyisa ngokomoya umusa elibela ezothwebula ini umzimba ahambe wona kuze noma eseveze enganele ahamba lapha emhlabeni ngabibikho ayiveze lo mzimba ahamba eyiwo uma ngabe eyichitho
uyakwazi ukuthebula lesithombe somzimba ahambe yiwo uzoqhamuke lo yamzimba angeke saqhamuka ngoba uzobe lo yamzimba okamoya ongenasibazi ongenalo iselodwa opheleleyo noma ingathi yambeka thothakaziwe ndeni lo muntu lowo kanjani na akwenze nje akuthatha ingane uyifake wardrobe uyawukhiya bese uphuma emnyango phandle umnyango ukhiye bese uma phandle kusanemeza wesipanibane awumlethela amazi ubothi uyosabela ngeke izikuzwe nawe ngeke uzuyizwe futhi ngeke iziphume zokulethela amazi ingakho-ke singasakhonekthana nabantu bakithi ngoba sifese bafake ebhokisini bengakwazi ukuphenduka ini umhlabathi emhlabathini umoya ungakwazi kahlahle umuntu uma ethiwa kuyabhodloka yilapho kuthiwa usozokwazi khona-ke manje ukuyibonakalisa ekhaya engizama ukusho nami ukuthi lokhu engisho ngaza kwethu salinyazwa ngoba kunesinye isishopho engengisishoba futhi alisazi uma siyigqiso uma siyini ukuthi njengoba nje singabapha e-Afrika uma sinotshwa uyabona amabhokisi esinotshwa ngakuthi awukwazi ukusalisa ibhokisi lomlungu nelomuntu omnyama uma umhlaba usubhubha wonke umuntu ufanele ubhubhele ezweni lakhe abayogibela iy'kebhe bewela ulwandle lamabhokisi lana ayowela ulwandle eyepheshwa pha beyobhujiswa la kuphezweni labo thina sisalela uma kuthiwa kuyovuka abafileyo nabo bayovuswa kuphi ezweni labo uma-ke sekuwelwa-ke ibhokisi unkulunkulu wenza ngendlela yakhe esewela ulwandle kuze loba abantu beyophenywa kuphi endaweni yabo bebhubhe lapho esulelwe lapho nalaba bantu abanye amalowela ulwandle uyovula ngaphesheya sekuwumuntu omnyama ugilazeke kabili ezweni lakho uphinde uyogqilaza kwelinye izwe uyobhubhela kuphi wena uma ngabe uzothatha into yabelungu ungene khona ngoba yindlela abayohamba ngayo uma sebebulela phesheya njengoba likwadi kusho mntaphula ukuthi abantu babelondolozo babeka amasotsha afanele belethwe idubo zabo zihlonipheke nawe uyobha kanjani abaphila abayowela ngey'kebhe nawe isikebhe sokuwela ulwandle uyovukela emhlabathini okuwona la mabhokisi awasanamashuko-ke awuboni ibhokisi lowela nawe uye phesheya usebhubha umhlaba ilokho nje betha ngu-Ed okuncane kanzakwethu. Hey, sabonga kakhulu Mr. Ntombela. Hayi sabonga ukuyihlahlela. Mhlawumbe nje ngilandele nje ngombuzo Mr. Ntombela. Mengibuka ibhokisi likuforce ukuthi usungcwatshwa ngoba phela umuntu uyatshalwa but thina sesangcwaba. Sikuforce ukuthi ungcwatshwe kwiposition eyodwa which is iposition ubheke phezulu. Lokho lakho akubi nomthelela lokho ngoba phela kahle umuntu ubeba negumbi angithi noma ngokwethu sina sintu kuhamba kanjani ukuthi umuntu aforce ukuthi abe kwiposition ebheke phezulu akubi nomthelela ukuthi acindezeleke nakho mhlambi ngokungcwatshwa lokho sikwenzayo njengoba usho nje mntamkhulu kwakunomehluko ukungcwatshwa komnumzane nomuntu wesifazane umnumzane wayengalaliswe ebheke phezulu umuntu ofanele alaliswe ebheke phezulu umuntu wesifazane umnumzane wayeqoshaniswa njengoba nje waqala iduba futhi wayeqoshaniswa anzweni ikhosova aqoshama umnumzane ngoba kuthiwa akabheke besikhali sokuvikela ikhaya manje-ke bonke abantu balala bebheke phezulu nowendoda ebheke phezulu manje uma usubona-ke mntamkhulu sekwanda laba bantu laba bazitabale bese bamadoda befuna ukulala bebheke phezulu uyabona ukuthi imimoya siyiphendula thina senze okwayo ngoba iningi into edala abantu bebekhona bebezitabale bebezinkonkoli iningi imimoya le yabantu abangahlambulukile abantu thothi izingane zaphuphuma ezwini zanganakwa abantu izingane zakhishwayo zibuye manje zifuna ukuphila kubantu abaphila ngoba zake zibona umhlaba bese kudaleka yonke-ke le nkala lamaphara ney'tabane yonke kunomthelela mntaba ukuthi wonke umuntu useleswe ebheke phezulu manje kodwa for lokho uma ngabe sihambisa ngokwenkolo uNkulunkulu ukwenza okusiqalekisa kwenza kuphendule kube yini isibusiso bakho nje kuthiwa wozana nazo zonke ezibomvu izono zohlanjwa zibe mhlophe kusiqalekiso futhi lokho akubi kahle kuphendula nje short. Hayi sabonga kakhulu baba ukuyicacisa sabonga kakhulu ya angazi mhlawumbe babuduma kukhona ofisa ukuphawula before ngifunda imibuzo esasisalele mhlawumbe egcina ibuziwe bese kube ukuthi sesiyaligoqa uhlelo mhlawumbe angazi kukhona ukuphefumulo nakho Mr. Duma. Hayi ngabe ngikhuluma iphutha kwase sikhulumile kwagcwaliswa hayi sewukuthi nje ungikhumbuze sibonge nokugcwalisa ubaba singafunda nje ungikhumbuze bese sesiyagoqa. Okay, no problem. Ayisabonga baba. Yeah, kushuthi njengamanje umbuzo sesibuya ngawo number 3 ukuthi izintaba zaqala kanjani. Number 4 amagumbi amane omhlaba
neminye imihlaba ekhona futhi njengo-ice rolls nobani ngoba phela khona neminye imihlaba ekhona amagumbi amanye omhlaba number 4 and then number 5 emkhathini kuphilwa kanjani and nelanga laqala kanjani and then number 6 kunombuzo wavela last week umama ebuza ngocansi ukuthi ngabe luyisono yini njengoba sekwenziwa lo nokuthi kube khona umuntu kanti kulendlela eyavela ukuthi ayiba khona ukuthi umuntu agcine khona emhlabeni wabuza umbuzo kanjalo umama ukuthi yayikhona indlela yokwakheka komuntu other than le ekuyona siyenziwa njengamanje ngabe kuyaphambana yini ngabe kuyisono yini wona umbuzo wokugcina loyo which was umbuzo was6 bekithi nje ngicela ukuconfirm imibuzo other than that nami ngicela ukuthathela lithuba leli mhlawumbe sengabe ukuvalelisa nje ku-guest yethu bese ngiyayivala indlu ngivale i-meeting because vele isikhathi sesikhomba kona vele salele imizuzu ewu4 kuphela nje Mr. Duma mhlawumbe ukugcina amazwi athi nje baba. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngibe khona kanye nani kule meeting. Ngiyacela ukuthi siphinde siqhubeke futhi siqedele neminye imibuzo. Ngiyabonga kakhulu engathi umdala ngalala nathi asivikele. Siphinde sihlangane futhi nangokuzayo siphilile siphephile. Ngiyabonga. Hayi sabonga kakhulu Mr. Duma hayi sabonga kakhulu hayi sikutholile ukuphila boy sifundile bona namhla yabona ifuna nayo le number umuntu waphambaniswa kakhulu kuningi nje kwaphambaniswa kuningi but siyabonga ukuthi sivuleleke kanjena nolwazi luvele ngendlela elivela ngayo sibonge nesineke sakho Mr. Duma sibonge nje nokuyinikela kwakho kukhulu kakhulu okwenzayo baba sabonga kakhulu siphinde sibonge nakuthina sonke esilapha endlini ngenhloso yokuhlanganyela ngenhloso yokuthi sifuna ukukhula ngoba phela lolu lwazi njengoba silithola futhi kumele ukuthi sidlulisele naphambili nasey'nganeni zethu nasemndenini yethu because lokuphila kwethu saphambanisela ukuphila kwethu ngokuthi sinike ulwazi ongesilona so siyabonga kakhulu siyacela ukuthi niphile nje nonke uNkulunkulu abe nani emakhaya nihlale niphilile nje nonke nje siyabonga kakhulu inkosi inibusise. Siyabonga. Siyabonga. Yebo. Ngiyabingelela, ngiyabonga ukulalela. Ngiyacela ukuthi ungilayikele uma uqala kuleli page usubscribe uthole nokunye okuzayo kodwa ngiyacela ukuthi abantu bengilayikele noma kuwukuthi ke le video uyithandanga cela usale usuwenzela uyilayikele abantu yeke ivideo uthole ukuthi izoba nama-viewers amaningi uthole ukuthi abantu abalayikile mhlawumbe bawu-50 kuphela kodwa ibukwa abantu abaningi. Ngiyacela ukuthi abantu bengilayikele ukuze umsebenzi uzoqhubeka nje siqhubeke sicathulisane nalana ku-YouTube bengibone ukuthi nami ngiserious bangithathe serious manje ivideo ibukwa abantu abaningi kodwa ino-like abawu-50. Ngiyacela ukuthi abantu bengilayikele bengangincishi ulike hayi bayangincisha abantu like abuke impela ngiyabonga kodwa hayi ulike hayi bayangincisha. Ngiyacela ukuthi abantu bengilayikele bengangincishi ulike bo abafisa ukungijoyina amaklasi inamba yokubhukha ilena ephayizayo laphayana phezulu ube nathi ubuze iklasi liyake liqale ngo-7 to 9 so uyake nje WhatsApp le number bese sewuyabhukha iklasi njengoba sengishilo liqala ngo-7 to 9 ntambama ukubhukha ke kubo 35 rand then bese sewuhlala nathi ke sikhulume sicathulisane. Ngiyabonga.